amen, amen, amen. Ngizwakala kahle bafowethu ngalapho. Sanibonani, sanibonani. Awu siyabingelela egameni kaJesu. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Sizwakala kahle nibafowethu ngalapho inetwork yethu right. Be greeted. Bishop, ngizohlawula mfoka Zondo, ngizohlawula. Sanibonani bafowethu. Bekumele namhlanje sikhulume ngendaba yokuqhubeka kwabazalwane abalimele ukuthi after everything usulimele impilo iyaqhubeka. Kodwa sizobazalwane kunesidingo kakhulu ukukhuluma ngenye ama-topic abucayi kakhulu namhlanje concerning indaba yokushada nomuntu oney'ngane. Abazalwane bacele kakhulu ukuthi no le topic iyadinga ukuthi ikhulunywe ngoba inesidingo ukuthi ake sixoxeni ngayo. Siyacela ke ubameme abazalwane ukungena emshadweni nomuntu oney'ngane. Sikhuluma ubungozi bakhona nobuhle bakhona, ukuthi bukhona ubuhle bokushada nomuntu oney'ngane, khona nobubi bakhona. Kukhona iy'ngqinamba ney'nselelo ukuthi ushade nomuntu oney'ngane. Engathi ungabacela baziwe ukusondelani ngala. Soxoxa ngaloko engane zakwethu ukuthi ngaloko ukuvutha sikhulume ngelimi. We must face the reality. Ngoba umsindo omningi concerning le ndaba yokushada umuntu oney'ngane. Abantu abaningi abayi-ignorayo leyo nto le. Bavuthela ne-reality ngoba ngale kwamavesi nezambulo kune-reality. Kunala khona ubuye engqondweni ufesana ne-reality. Mazwi. Siyabingelela Bishop Lam lapha eshoba. Awubacele ukuthi abazalwane asisho ukuthi akashadwa umuntu oney'ngane, nizwe kahle. Sifisa sixoxe kwazi ukuthi ubungozi boshada umuntu onengane buyini, lindela ini ungalindeli ini. So ukuze uma uphakathi emshadweni imazi vela lezi zinto ungamangali ngoba uyazi. Share life. Ubungozi buhle nobubi bongena emshadweni nomuntu oney'ngane. Namhlanje bafowethu soyivula kube open discussions. Tebacela omama, siyacela omama lento le siyafuna ikhulunywe. We know ukuthi siphila esikhatheni la khona iningi lethu songena emshadweni nabantu abaney'ngane. Iningi losi sibethu boshada ney'nsizwe ney'ngane. Kuhle ke ukuthi uma umuntu ongena emshadweni eshada nomuntu onengane, asinandaba umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, yazi ukuthi kwenzakalani. I-reality lesokhuluma ngayo eyiqiniso ngeke ukwazi ukuyibalekela. Ngena emshadweni ukwazi lokho. Sizoxoxa ngalokho. Sikhuluma nge-reality yempilo nje ukuthi yazi ukuthi kwenzakalani ungena emshadweni nomuntu onengane. Nivutha ninjalo nje. Nikumoya nikhuluma ngelimi ngcwele umoya. Kunezinto kumele uzazi.
Unjalo bafowethu. Share no life bafowethu, share no life. Sixoxeni nje bafowethu. Siyangena nje manje. Sanibonani. Egameni lika Jesu siyabingelela bafowethu. Awubhale lapho, bhala lapha phansi. Uthi sawubona Gauteng, Northwest, Eastern Cape, Western Cape. Ngapha Mpumalanga KZN, sanibonani. Sanibonani all 9 province nangaphandle. Be greeted. Sanibonani. Lapha Eastern Cape, molweni lapha Eastern Cape. Mazi use Cape Town la ishoba lana la mahlathini. Bafowethu sanibona. Aluko usuku olungafiki bafowethu ake sixoxeni kanza kwethu. uNkulunkulu omuhle sanibonani siyabingelela egameni lika Jesu. Sinibingelela endaweni ezahlukahlukene. Anisibukani kuzona nisijoyene nibe ngxenye le platform. So lokho sisho njalo sithi le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Mawukhona lo ngakhola sathema ungenele ukuzofunda. Asizela ngakhona ukuzophikisana. Siyanibingelela abafowethu egameni lika Kristu Jesu inkosi yethu. Sizokhuluma one of the hardest topic in the body of Christ. Abantwana bakaNkulunkulu abahlangabezana nayo. Ezinye zeyingqinamba nezinselele ezikhona lezi esokhuluma ngazo. But at the end of the day kumele sixoxe ngazo. Ngiyathemba bafowethu network yethu right. Siyezwakala kahle. Sizokhuluma ngamanye ama-topic abucayi emzimbeni kaKristu ukuthi kubucayi kunezinto kumele uzazi ungena emshadweni ushade noma ushadwe umuntu omfica eneyingane. Lento le ungayibalekeli le futhi ungayenzi ibe light. And one of the challenges that we have concerning the topic ukuthi olalela iningi labantu angisho ukuthi akwenzeki bafowethu iningi labantu abazokutshela ukuthi sihleli kahle yiloku yena ofike nezingane. Ngoba uma kuyimina engishada usisi efica mina nginezingane akumelanga kusho mina onezingane ukuthi sihleli kahle kwethu umshado ngoba kumele kukhulume lo ongenazi izingane. Ngoba one of the problem ukuthi laba bahlukunyezwayo kugcina bekhulunyelwe uthothi ubhuti okhulumela usisi athi mina umkami wethanda ingane zami bahleli kahle kanti akazi ukuthi umkami kuyacompromise lokwengane kuyamthuka kuyamcomparisa kuyameyisa ukuthi umama wemuhle kunawe umbone kanjani. So ke uma kuzongena abantu abazophawula bathi kowethu umshado usehleli kahle makungakhulumi lo ofike nezingane kukhulume nalo ongenazi izingane. Asimfuni lo khulumele zake izingane ngoba always kuba yilabo bathi mina lo baba engishade naye ingane zami uyayithanda sihleli kahle akananxana umuntu. Asifuni labo sifuna kukhulume lo okuyena oshada umuntu onezingane uma oshadwe umuntu onezingane ukuthi no mina umkami ngamfica nezingane sihleli kahle ingane zami ingane ngifice nazo ziyahlonipha futhi into eyangisizayo ngasizwa u1 u2 u3. Into engifuna ukuyicizelela la sisaqala sasuka phansi. We are not saying ukuthi umuntu onezingane akashadwa ubuntu abakayikhonje ngoba I know ukuthi ingashintsha le topic yonke kwathiwa uzwana wabamba life wathi abantu abanezingane abashadwa. That is not our topic. Sithi thina sifuna ukukhuluma ngezingqinamba nezinselela zokungena emshadweni nomuntu onezingane. Angazi bafethu right network yami ngathi kuthulekile nje. Right bafethu. Nini indicatela lapho uma ngathiwa kuyathuleka
uma ku right bafethu nisho ukuthi no konke kusahamba kahle. Aningi ngidekhetela ngani zakwethu ayiku right nakuya. Siyasibingelela bafethu, siyanibingelela. Sesikhona ebusuku. Babotho ongcwele isenkosi ethu Jesu. Siyakubonga baba ukuthi uNkulunkulu wena wedwa ufanele ukukhonzwa nokutuswa nokudunyiswa. Igama lakho lona lodwa ufanele ukuphakanyiswa. Elithi izwi lakho njengalokho uMose wayiphakamisa inyoka ehlanu kanjalo indodana yomuntu ifanele ukuphakanyiswa. Siphakamisa igama lika Jesu lona lodwa lingokuphila. uNkulunkulu wethu ongcwele selekelele singabantwana bakho. Kuko konke ngaba yinqinamba nezinselele ebudeni bendlela ongasenza singakukhonzi ngokuphelele ngenxa kaKristu Jesu inkosi yethu. Moya ongcwele selekelele sikulolo lodabakhe ebusuku. Sixoxe nansi into. Kunezinto ekumele sizazi kakhulukazi bafowethu abangakashadi nabangakashadwa uma sekufika igaba zokungena emshadweni, ukuthi let us not run away ukuthi kuney'ngqinamba zokushada insizwa efice ney'ngane. Ungaku-ignore lokho zikhona, noma kuthiwa niyavutha, noma kuthiwa ngikhuluma ngey'limi, noma kuthiwa uthandaza kangakanani leyo ndoda enezambulo ey'ngakanani. Yazi ukuthi once wavuma empilweni ukushada nomuntu wesilisa oney'ngane kuney'ngqinamba zakhona, kuyiqiniso lokho. Yazi-ke mfowethu ukuthi once wa-approach usisi omfice eney'ngane, woyazi futhi ukuthi kuney'ngqinamba zakhona oyohlangabezana nazo concerning ukuthi ushade usisi omfice ney'ngane. Ake ngiphinde lokhu ngenze lo ntaba kayikhonja abazothi sathi thina umuntu oney'ngane akashadwa. Itopic yethu ithi yazi ukuthi kuney'ngqinamba uma ungena emshadweni ushade nomuntu oney'ngane. Asisho ukuthi abashadwa abantu abaney'ngane. Ngiyacela ukucizelela lokho, kodwa sithi ngena wazi ukuthi kunezinto ezithi mazenzeka zingakulimazi, ngoba abanye bangena emshadweni. Mina ngufakazi, umama uzala thina wahlukana nobaba woshada nomunye ubaba, sasimhlumeza lo baba. Ngibona manje mase ngimdala ukuthi samhlukumeza lo baba ngoba sime ngokuthi akasizali. Okubhlungu kakhulu ukuthi umama uzala thina wayema kanye nathi sibheda wangami nobaba, sasimxhaphaza. Ngibona manje ngimdala ukuthi umama ozala mina wenganalo iqiniso, ngoba thina sizalwe emakhaya kwakunokudla, kwakunendlela ukudla kokuphakela abantu abadala, kwakunamaplate akhona kanjalo kanjalo ayephakelwa lapha sifika sudla ukudla kwakade uyakhuluma umama sukuma ngeenyawo protected thina kunokuthi asidiscipline njengengane. Now lo baba lo ngiyafisa ukwazi ukuthi wayefila kanjani ukuthi anengane ezimxhaphaza kodwa angabi nalizwi, ngoba naki isikhukukazi simi ngenhla sivalele kwasani futhi asifuna ukuzwa lutho, ngoba uma ngathi uyathinta lezi ngane uthinta zona. Futhi okubhlungu kakhulu umama wayengalala endleleni, wayemnikeza nama option ukuthi uma ungangithandi yekela. Yingqinamba lezi akufanele sidiscuss ngaso eziyi-reality yempilo eyikhona kubantu amele bakwazi. Now-ke ngiyafisa ke nganza kwethu ukuthi ohambeni lwethu elibheke emshadweni, ohambeni lwethu elibheke empilweni nje basiphila nje, kunabantu besilisa abaningi abasemshadweni manje abakhalayo abangeke baze basho, ngoba uma ngabe kuthiwa bayokhe bayisho leyo nto kuyoba nenkinga ukuthiwa ushothi ingane zakhe uyithandeni. Kunabantu besifazana abaningi abahleli kabe emshadweni abahlukunyezwa yingane abayifica zinendoda. Nazi ezinye zezinto kumele uzazi ngoba iqiniso lithini, kunezinto ezinhle reality le, kunezinto ezinhle ongayifica kumuntu wesifazane othe kuhamba kulelizwe. That's a reality of life. Kunezinto ezifundwe umuntu wesifazane othe kugilagileka kulomhlaba, wa realize ukuthi kulomhlaba kuyo ngokuthi umuhle kangakanani, umi kahle kangakanani, usebenza kuphi, abafana bakugila umuhle, umi kahle, usebenza kahle. Ufundile lo muntu wesifazane othe kuhamba abanye babo abafica sebanengane, bafunda impilo ukuthi kulomhlaba uyakwazi ukuxhaphazeka umi kahle, una yonke into eyidinga umuntu wesilisa kumuntu wesifazane, upheka uklina wenza yonke into bakushiya njalo. Lezo zinto lamatshitshi lawa ami kahle namabele acijile nawo kwasho wathi awakayazi leyo nto ukuthi kulomhlaba uyaxhaphazeka, uright, uyiphethe kahle
unesimilo bakuxhaphaza nje abafana kungabe into alutho. Now uma kufika isigaba mina njengomuntu wesilisa ngithi ngifuna unkosikazi aseke indaba zokuphupha nani niyeke leyo ndaba ukuthi uNkulunkulu akubonisa nana sikhuluma ireality yempilo la abanye lezi zinto esikhuluma ngazo bakuzo as we speak right now basebhotweni elishisayo bazi bophuma kanjani. Sikhuluma ireality la singayenzi lento ibe spiritual sikhuluma ireality abanye bakuyona. Makufika isigaba sokuthi ngi-approach umuntu wesifazane ose wathi kuba nebanganyana waba nengane wazala. Ngikhulumela mina nje umuntu wesifazane osilisa approach umuntu wesifazane owathi kuba nengane. Kunezinto ngale kweyingane kuphela. Kunezinto kumele uyibeke emqondweni wakho ukuthi uyoyithola kulomuntu wesifazane onebanga ekhambeni kwakhe. Number 1 ukuthi kunezinto azaziyo ngempilo. More special ngisho seyindaweni zasemaKamereni kune experience ayaziyo mhlambe wena ngeke umfikise kuyona kunezinto ayifunde empilweni. Now approach umuntu esifazane owasewazala noma sewajola kofuna ukwazi ukuthi unolwazi mhlambe lindlula elami futhi kuno possibility ukuthi into akhe waye experience uhambeni lwakhe kungenzeka mina ngase reach standard. Now okwesibili bese useneyingane nangumuntu noma eyodwa noma embili noma entathu njoba approach nje onengane woyazi ukuthi uthando lwakho nalezi ingane ayizele lo wesifazane niyolishare noma ngathiwa usoft ngendlela exakekile akekho umuntu wesifazane ngaphandle kweinhlanya ke lezi ezizala ingane ezilahla akekho umuntu wesifazane ofuna ukudla kahle ephila impilo ematofotofu ingane zakhe ziphila kabuhlungu. Akekho umuntu wesifazane ungakhohlwa noma ngathiwa niyokhanda indlela yokuthi ingane zakhe uthi wena awuyifuni ingane zakhe ahambe ziyohlala ekhaya. I'm telling you uyoyikhanda indlela ukuthi ayisupport ingane zakhe ngale mali iphuma khona la ungayiboni ngomuntu wesifazane unendlela yokuzenza izinto. Uma sekufika esigabeni la khona mina njengomuntu wesilisa ngibona usisi ngiyakuthanda ngoku-approach avuma usisi onengane kunento ekumele ibe khona emqondweni wami ukuthi njoba ngi-approach usisi nje ngimfice nengane ngelinye ilanga ubaba walengane uyokhe efone efuna ingane yakhe. Kumele kube khona nje ukuthi ngiyokhe ngiziphimbule enye indoda emzini wami lithi ifuna ukubona ingane yayo. Okokuqala lokho. Okwesibili kofuna ngikulindele ukuthi kuyokwenzeka ngelinye ilanga lezi ingane elengane engihleli nazo ngithi ingane zami ubaba wazi wathi akasayifuni zihlala la azambi ziyohlala emzini wakhe ayithatha ziyohlala khona lo wakwami ke uyokhipha ikuyoba khona icommunication phakathi kwale ndoda ngoba unengane khona uthi yakhuluma athi manje uthi ngenze njani ngoba ingane zami zilapha yokugcineni kosuku kumele ngikhulume la sikhulume reality lento ungayibeki bomthetho. I know ukuthi kubantu abangakaze bafika kulento bayithatha light mina ngeke kwenzeke ukuthi kuleka uma ungakafiki nje ungathi mina kuleka lento ikhona. Now kulindeleke ukuthi kungenzeka ukuthi njoba enengane usisi babo ingane ekhona eyithathu babo wazi ingane ngoba iningi lethu zothi thina mangishada usisi onengane ngifuna ukuhamba nengane uma ubaba wazi ekhona akathatha ingane zakhe mina ngithatha unkosikazi wami. Ngisasho namanje akekho umuntu esifazana ophila kahle ekhanda ongakhe umhlukanisa nezingane zakhe. I'm telling you noma engavuma manje ngoba efuna umshado noma angavuma manje ngoba noma efuna umshado woyazi ukuthi one day uyokhe eliphakamisa ikhanda ekhulumela ingane zakhe uthi uphakamisa umlomo athi ngenze njani ngoba phela mina nginengane wanga approach wazi ukuthi nginengane. Enye izinto ke efika ibe chaos ukushada umuntu wesifazana onengane sikhulumela both side. Enye into efika ibe chaos ukushada umuntu wesifazane onengane more especially uma engekho matured. Nathi into uyazi ukuthi uma mina ngashada unkosikazi siba nengane esizale sobabili emshadweni enganeni yami esizale emshadweni ngingakhuluma noma kanjani kuleyo ngane. Ngathi mina mangifica edlala phezulu koso le so hamba udlala phandle ngikhuluma noma kanjani ngeke kube nenkinga. Kodwa le
engayizalanga emshadweni ngikwazi ukusho kanjalo ngoba mangisho kanjalo kuyothiwa ngiyayenyanya ngamanye amagama kunendlela yokudisciplina ingane ongayizali ngoba noma uma waye engathula engafuna ukusho lutho kodwa uzothi uya-observa ngendlela o-disciplina ngayo ingane uma ukhuluma naye ngathi ukhuluma nentsha le nto leyo ivuswa ukuthi ingane awuyizali kanti emqondweni wakho awunako ukuthi ingane awuyizali udiscipline ingane ngendlela uthanda ngayo kodwa uma wakhe waba nengane ongayizali emshadweni angeke ukhulume noma kanjani naye kunendlela ekumele uyi-addresse ngayo number 1 awukwazi ukukhuluma noma kanjani naleyo ngane ngoba ugibe uyifake kulona uthiwa uyamuza uthini mekhuluma nale ngane kuyazwakala mekhuluma naye ngathi ukhuluma nenja ngamanye amagama kumele ushintshe indlela yokukhuluma nendlela yoku-address izinto ekubeni kungekho emqondweni wakho ukuthi uyehlukumeza number 1 number 2 uma wakhe wadecide ukuthi because angizali le ngane ake ngikhanda indlela mhlawumbe kuyinikeza freedom let's say ngingayishayela imithetho ngayibuza ukuthi ukuphi uyapi nakhona kuyicala ukuthi kuyabonakala ukuthi kulaba bakhe abazalayo uyakwazi ukuqinisa umthetho kodwa le ngoba akayizali uvela decide ungasho lutho uvela iyeke nje akakaze futhi wayiveza njengobaba phezulu kwale ngane kuyabonakala ukuthi akanandaba nayo wakho wamuzwe ethini wakho wamuzwe eyikhulisa yini njengobaba le ngane nami magama kuyitrap both side umuzama kuba straight uba straight because awuyizali lengane mozama ukuthambisa vela ngithi ufuna ikhula ibe isiwengu ngoba awuyikho into enhle uyifisela yona enye izinto ezikhona ubungozi bokungena emshadweni nengane umfice ushada umuntu onengane more especially if lo muntu oshada naye uJesu akakasizakale kuyena angenza isibonelo uma ngathiwa njengoba ngila mhlawumbe lethe kunengane efunda nengane engithole enginayo esayithola emshadweni ifunda eUJ noma ifunda noma ikuphi la ifunda khona bese kuthiwa ithi lengane ifuna imali yokukhokhela into enganasidingo bese ngithi mina asikwazi ukukhipha leyo mali okwamanje ngoba kunesidingo sokuthi uyazi leso statement sometimes asifiki kahle ukuthi into emenza golozana le mali because angithi lengane akusiyona ingane yakhe so ke kunezinto uyoyivunyiswa ukuthi uma uyiphika uyiphikiswa ukuthi lengane akusona ingane yakho kunama compromises mina ngibonile abantu abaningi abashade nabantu abanengane ingane idecide ukufunda eCape Town wena njengoba boy ubona ukuthi kodwa it's a waste of time ukuthi ingane ngathi isuka iyofunda ecollege eCape Town ivumelana noma wayo mayivumelana noma wayo futhi angisasho ke mawungathiwa uma wayo uya-afforda unemali hayi kukuwese kuba wese ke mawungathiwa uma wayo unaze unemali uma bakhe bavumelana yena noma wayo ukuthi hayi siye Cape Town mfangane yami iyohamba yofunda eCape Town uma ngathi uyakhuluma ukuthiwa yekela ngizoyifundisela ingane yami uma ngathi wakhe wakhuluma ukuthi ayekela ingane yami ngizoyifundisela yona vela angicele lutho kuwe lokho kukwenza kukubeka epositionini la khona ungeke ukwazi ukuba nezwi phezulu kwale ngane ngoba mawunenkinga wena yekela mina ngizoyifundisela ingane yami so kancenge lutho kuwe mawungasiboni isidingo sokuthi mangithi asambe sofundisa ingane eCape Town ngoba kunesikole esiright for ingane kwasho kwacina wena njengobaba uthi yarizina ucalculate ukuthi kusuka la ingane isuka la eThekwini iye eCape Town i-return mhlambe is 10,000 ubuka ischool fees ubuka ucalculate zonke lezi zinto yona nonina ababa mabevumelene abasana ndaba indleko ukuthi lo muntu ma ebuye onyakeni uzospend u60,000 ugcineni kosuku kungekho enyo oyokuzwa ngoba sekuvunyelene awu amen awu amen now ke kunalelo side elithi once wangena emshadweni nomuntu omfica nezingane kunezinto ekumele uzazi ukuthi uyoyicompromise impilo yakho uziyolala emathuneni wethu uyathanda
noma uthandi kunezinto kumele uyi-accept ukuthi kuleli khaya kunezinto ezizokwenzeka. By the way, abangekho matured enough abashade nabantu abanezingane bayakwazi ukuthi la ekhaya kudominate ingane kube uma wayo, kube ivumelwano zabo bobabili uthola ukuthi uma kuyingane yentombazana iyona lengane yentombazana eyovumelana noma wayo ukuthi la mina mama ngithanda amakhetheni sokuthi usabathi yakhuluma athi vela ngiyazi ukuthi ingane yami uyithanda. Ngiyakwazi wena le ngane noma ngathi izama kuyimiphi imizamo ukuzama ukukhombisa ukuthi wena vele uphuma ubhekele. No, angisho ukuthi umphuma ngibhekele, ngichaza ukuthi lento ekhunywa lengane ayikho right, kuba umsindo. Kune challenge ingane zakwethu ukuthi once wafika isigaba songena emshadweni umuntu onengane kunomsindo ohlala uyithola. Ezinye zeingane ke kuyayifanele kufika umama efica insizwa enengane. Bakhona abantu besilisa abahamba bazala ingane baba nenhlanhla ukushada nabantu besifazane abanalo uthando lweingane. Efika lo mama ezama ukuyigona lezi ingane ezenza ezakhe. Mayiphuma athi uyothenga athengele uma lo mama ingane futhi angeke uzumuzwe ehlukanisa mayibala athi le ayizalwe ubani uthi nginezingane eziwu5 bese kuba abantu abaziyo ukuthi hayi le wayifica emshadweni leza ngeke uzumuzi. Kukhona abantu besifazana abadaleke ngaleyo ndlelo ethi mefika ingane ayigona zibe ezakhe ingane bese kuyavuka kulezi ingane ukuthi lona kusena uma wethu lo thina sinomama athi uyayibiza afuna ukuyikhusa njengomzala akhuluma nazo zithi akwazi ukukhuluma nathi kanjani nomama ezizala thina akaza ukukhuluma nathi kanjani kodwa baba utshela umfazi wakho angazi ukukhuluma nathi kanjani. Ha wena nengane ngumama nguma wenu umama kabani futhi wena uyalingana nathi wena. Ezinye zibuza ubaba wazo webaba kwakwenze njani ushade lo ye kumama ngoba umama muhle kunalo. Zikudlisa ngamapayipi ingane uma uthi uzama kahle kangakanani uyiveza ukuthi umzali futhi uhlangabezana nezidingo zazo uyenza konke. Uma uthiwa ziyofunda endaweni yokuthi uthatha ama-off yazihambisa uyithengela igross awukaze wayibandlulula kodwa uzwa lezi ngane ze-appreciate. Ngiyazizwa indlela ezikhuluma ngayo uma zihambile ziya uma wazo kunendlela ezikhuluma ngayo kunendlela ezibonga ngayo uma zimpostile uma wazo kunamaganyana eziwaphonsela. Lezi yingcinambe kumele uyilindele uma wakhe wadecide ukuthi uyokhungena emshadweni nomuntu wesilisa onezingane. Doesn't matter ukuthi lezi ingane ihlala kuphi. Ngicela ukuyicizelela le. Lokuyicizelela le. Kugwinye la kuwe futhi kuwese uma uthi ubaba wazo noma uma wazo uyaphila kuwese. Angisasho ke mawuthi uyasutha kunawe. It's dangerous. Mangathiwa ke ubaba walezi ingane uyasutha kunawe. Yobo usicathalala ngiyakutshela mina. Imizamo yakho yonke kuyoba ngathi uthela ujuice olwandle. Phinde ngamemezela umshado. Uma wake washada umuntu wesilisa onezingane wafica ukuthi umama walezi ingane uyisiphathi mandla endaweni ukuthi ngelinye ilangona lutho kaduni usisi imoto emzini wakho athi uzoletha igrocery delivery ingane zakhe ngeke usho lutho uzondla ingane zakhe usebathi uyakhuluma athi ulethele ingane zakhe bona lo muntu esifazana uyangeyisa uyangiprovela ukuthi unemali usebenza kahle. Kwalani njengomzali lezi ingane ohleli nazo la uma wena uphuma njengomzali let's say umuntu wesilisa ngokwamandla ame mangihamba ngesitolo ngiyothenga izimpahla ngifika ngene ejet ngenza isibonelo noma ePep ibudget njoba ku December nje ngine budget lika 5000 nginengane mhlambe ezu5 ileze engithola emshadweni eleze engayificayo ngine 5000 ibudget yami ukuyothengela zonke lezi ingane. Ngoba mina angibandlululu ngathi mangena emshadweni nga-accept ukuthi usisi ngimfice nengane ezu2 sathola 3 sona 5 engane sena ku budget yami ma kuthiwa siyothenga impahla ngithengela 5 engane mangino 5000 siyothengela impahla engane ilukuzana impahla zika 5000 ngibathengela babuye bese kuthi athi nge 23 24 ubaba wazi lo osuthayo efone
athi ngicela ukuzolanda ingane ufuna ukuyithengela impahla. Mina ngifika ngibathengela amateki lapha ka 150, bathengela amajini naloko kungangamandla abo. Ubaba wazayilanda. Mathe eyilanda azisa eyithengela ko Dolce & Gabbana. Abuye eyithengela amakhavela no Gucci. Now ke zibuya nempahla ehlukile ezenza zehluke ukuthi ziyesutha lezi ingane. Mina ngiyiphathela uBopopo njengoba wazi ngoba ngizamela zona zonke impilo zona mayibuye ephethe ama-iPhone uzizwa inkulumo yazo yonke iyangifundisa ukuthi ngi-useless noma ngishade noma wazo. Leli yitshe oyoligwinya lukushisa impilo yakho yonke uzwe ukuthi lo muntu esifazane engishade naye sihleli kahle uyangithanda lo muntu esifazane kodwa nali ivala lezi ingane liyangenza ngikuzwe telling you ukuthi angeke basho bekho happy ngoba indoda ihlanganyela unkosikazi wayo nezingane ukaphuma shiya unkosikazi wakahamba nalezi ingane athi asihambeni ngane zami ngibuya kude nani ngisebenze nje ngisebenzela nini unkosikazi aphenduka isithutha ngoba kumele compromise nezinto enganasidingo enzela ukuthi azothanda uthando la lo baba lo ule umama uyafika reporta kuba athi ubani wena unezi phezulu kwezami ingane mawunenkinga nengane zami khona lesi ingane zondliwa uye zakhuliswa uye kodwa egcineni zimbonga ngeplate kaDodi bese kuthola ukuthi nayo le ndoda indoda ngoba enomsile phambili ayikwazi ukufaka ama-boundaries phakathi kwengane nomama ukuthi uma wenu lo zisho noma yini ezinye ziyabashaya abazali ukuthi awungizali wena. Ubungozi bakhona ukuthi makungake kwenzeka ngelinye ilanga lezi ingane oyifica nalo baba eshona ubaba kanti ubaba wengacacisile ezintweni zempilo ngiyakutshela uyoxoshwa kulowo muzi kuthiwa umuzi kababa sibabonile abomama abaningi abaxoshwa izingane abayifica zincane beyikhulisa zaba izingane zabo wathi eshona ubaba kwajika zona izingane zihlangana nomalume bebengekho zikhuliswa zakhuliswa uye lo mama eyifundisa esikoleni zayo kwathi ushona ubaba kajika wonke umuntu wahlangana nalezi ingane uthi uyena lobulala ubaba wakhe ngofuna amafa exosha umama ephuma ngaphethelo ayikho into kumele kukhona izinto kumele mongena emshedweni uzazi ukuthi zikhona lezi zinto zenzeka ngasebenza iminyaka uphuma uhamba ngephendi jikela izwe lezi ingane ewazondlayo wazinikeza impilo wayithanda. The reality of life. Baningi omama abafika emshadweni bafica amadoda nezingane. Into enhla yenza lo mama loyo wafika wayixosha zonke lezi ingane athi akayifuna emzini wakhe. Zidla kabuhlungu, zidla ngamapayipi. Ezakhe ingane uyithengela amalebuli qoka noma ikuphi zifudumele as we speak lezathi akusona ingane kunenqinamba ungena emshadweni ufica umuntu onezingane ngoba kumele ube neqiniso phambi kwakho uNkulunkulu. Kunomama manje bahleli ngokuthula nje emzini yabo uxosha izingane akazazi survive kanjani. Yabona manje basikhuluma nje amadoda amaningi akhaliswa izingane ayishada efica nomama. Iningi lazo lalezi izingane ewafica nomama azizwa ngoba more special mom uma ngathi uma wazo lezi izingane akasizakele ngoba akakwazi ukuhlukanisa into enhle nento right. That's why ngithi mina uma ngizoku-approacha wena ngufica unezingane mangakhe ngafika empilweni engakufica ube nezingane uma mina ungangiboni njengendoda ungangethembi ngokwanele ukuthi ngingaba ubaba enganeni zakho ungavumi ukuba ngibe umyeni wakho. Uma wakhe wavuma ukuthi ngibe unkosikazi wakho ngibe umyeni wakho it means you trust me enough ukuthi ngingayikhulisa nezingane engikufice nazo. So ke awukwazi ungethemba ngempilo yakho kodwa ungangethembi ngempilo yengane zakho. Awukwazi ukungethemba ngawo kodwa enganeni zakho ngibekela ama-boundaries kumele ngigade amazi kumele ngiwakhuluma but you trust me ngempilo yakho. Ufunge ngami ukuthi sohlukaniswa ukufa kodwa mangidlala indima kuba baba enganeni bese ungitshela ukuthi uyongimela ke le mihelo ngayizwa ngingedwa uyangihlukumeza. Now sikhuluma lezi zinto ngoba abantu abaningi abathi uhambo lwabo libheke emshadweni abafica abanye banengane abayidiscuss lezi zinto. That's why iningi labo bafela phakathi.
bafela phakathi balinyazwa ukuthi ngiyahlukumezeka, but I'm trying all my best ukwenza lezi ngane benekusasa. Mawuthi uyakhuluma ayinankinga ukuthi mawuthi ukhuluma nazo vele ibalekela komalume bazo, fika zokubeka zokuneka komalume basho ukuthi vele esikhohlakala somuntu wesifazane lo ayenganangqondo kwasekuqaleni. Sizwile ukuthi noma wakho wamkhipha ngomuthi, that's why ishade nobaba wakho. Isigebengu kusho kuwe. Kunomama namhlanje abanalizwi kulo mizi abahleli kuyona. Kunengane lekhaya endala ayifica umama izalwa ubaba seyiphenduka uanti walekhaya, uyena umfazi walekhaya, ihlangana nobaba wayo. Shaya imithetho lekhaya, kuzwakala yona uma seyikhulumilethi baba ngeke sikwenze ukuthi unkosikazi uba ngathi isisebenzi. Kunezinto bafowethu neseniphakathi omele nibatshela abangakangena emshadweni ukuthi kofanele ukwazi ukuthi once wadecide ukungena emshadweni washada nomuntu omfica benengane, yazi ukuthi uyokuthola lokho kukhona kuphakathi. Abanye besilisa abangathi abasile emakhanda, uyakwazi uku-approach intombazana, umuntu wesifazane amshada amenze unkosikazi wakhe, ethe suka ebhalisa amafa ngey'ngane zakhe engamfaki indawo. Efa bamxosha engathi ubuye emayini, akathole lutho, ebuye emnyama, ebuye ehlukumezekile, ehlunyezwa indoda wayethembile. Zithatha everything ayisebenzela ngempilo yakhe yonke ngesikhathi sakhe sonke. Ngoba awukwazi ukungivumela ukuthi ngaba umyeni wakho ukuthi ungangethembi ukuthi uma ungasekho wena ngiyaqhubeka ngiyikhulisa ingane zakho. That is one of the biggest problems wabantu abaningi abashade nezingane. Iningi labo bayakwazi ukuthi uyakwethemba ngoba kukhona yena. That's why iningi labo ubhalisa ingane zakhe wena ungazi ukuthi awukho ndawo la. Uyothi maseshonela ukuthi kubhekwa amafa ufaka ingane zakhe lezayithola ungamfice nazo, wena ukho ndawo kuthiwa gede. Zenziwa lezo zinto. Kunamadoda akwenzile kubantu besifazana ashade nabo emafeni abhalisa ingane zakhe. Uthi uyakhuluma ngelinye ilanga bathi mama ukho ndawo wena, lana ukho ndawo, akukho la ubhaliswe khona. Njengoba baze bakutshela bathi lo wawuze ngaye la kasekho, so ungahamba manje. Ayikho into engozi ushada nomuntu onengane, ekakhulukazi uma ukuthiwa akakhulile. Uyophumisa kwesisebenzi siphethe isaka likabhontshisi ekhaya, kuba ngathi ubuye emsebenzini kanti uqoshwe emshadweni, uqoshwe yingane wayifica nendoda eyathi mayiku-approach wangafuni ukubeka imigomo nemibandela yokuphila. Ningi labantu manje elisemshadweni kunalezi ingane abahleli kahle. Umama akabanga umsindo kanye makufika enganeni zakhe. Kunama calls manje aphendula ama-toilet, kunemihlangano ezibanjwa. Do you know ukuthi iningi labantu abashade abanezingane, more special ake siqinisa ngapha kubantu besifazane, iningi labantu besifazane abafica abanezingane bayakwazi ukuthatha isinqumo adecide ngengane yakhe ukuthi izofunda kuphi, izodlani, izosurvive kanjani, uyibudgetela ini kanje, engakufaka indawo wena kodwa uyingxenye yempilo yayo. Kudecide yena. Mawuthi obathi uyakhuluma athi ngifunela ingane yami impilo engcono. How okwazi ukuthi sithi sishadile ngokufica nengane kule ngane yobe ingane yami kodwa usho istatement ukuthi ufunela ingane yami. Kanti mina ngingena kanjani? Cha, ukuthi angifuni ukukuhlupha. Kahleni wena. Kunobaba lamangathi wakutholakala ithi wathi uphumela kahle, uphumela phandle kokhuluma uqisi uright nabekho right. Nalo mama uze wayihlohla lezi ngane azenza zikholwe ukuthi lo baba akayithanda. Thina umama ehlukana nobaba sahamba sohlala nalo baba wezama lo baba ukusikhulisa, kodwa sakhulisa umama enganalo iqiniso. Umama esikhulisile wenganalo iqiniso. Sakhuluma umama wakhulisa umama ozala mina wenganalo iqiniso. Umama akasitshelanga la sibheda kana akasikhuzanga masibheda. Sayihlukumeza la ndoda eyaqoqa umama, ethola umama ezula, yamqoqa wayiqoqa nengane zakhe ezubu4. Wamnikeza uthando, ababa wamthanda umama nathi simdlwane hamba kanye naye. Into enhle sayenza kula baba samhlukumeza. Umama wabheka pathina kunokuthi adefend umyeni wakhe.
ngiyazi into engikhuluma ngayo. Realize manje mangimdala ukuthi kunobaba okwaphila kabuhlungu ehlukunyezwa yithi. Sasenza noma yini sidla noma yini. Sasitshontsha imali yakhe athi uyayifuna siphike umama xabane naye. Xabane lokwangempela. Sijabulela ukuthi umama uyasiprotect kanti kunendoda eyasacrifice impilo yakhe kusithanda thina in return sambonga ngokumxhaphaza. Baningi kumanje bakuleyo mpilo. Bazame konke kusemandleni abo ukuthi lezi ngane akufice nazo azibe nekusasa. Kodwa indlela enimbonga ngana namhlanje kunamaganyana alandela uyayisola ukuthi ukube kwaseqaleni nkazi kungcono kungabi nayo ingane ukube bengazi ukuthi ngiyophilisa ngalendlela ngiyophenduka isisebenzi. Angisasho ke mangathiwa lezi ingane zifunde zaqeda zasebenza ngeke kube ntalutho. Ngeke kube ntalutho ngiyakutshela ngeke kube nezwi zaqala zasebenza ezinye zivele decide ukuthi mama sesikuthengela umuzi edrobheni mshiye lo muntu. Esala ubaba impilo yakhe yonke isikhathi sakhe sonke usacrifice phezu kwalezi ingane. Wathukwa ngisho nomndeni warejectwa ngisho nabafowabo bathi webhuti uyagula enekhanda wasukela umuntu onengane uyahlanya yini. Wathi ngiyamthanda lo muntu warejectwa wonke umuntu ngisho nabangani bakhe because of wena nengane zakhe. Into enhla wayezama soqala ukusebenza wamjikela wamshiya ehlani wasala yedwa kwangathi uyahlanya ekhaya. Kunobungozi bokungena emshadweni nomuntu onengane mengakhulile. Nobungozi. Yeke indaba yamavesi nokuvutha nje kuyeke. Ethenga umuzi zikubeka edrobheni shiya lo baba esala yedwa ebulawa ubuhlungu ukuthi isikhathi sami imali yami yonke everything ama resources ami ngiinveste kulo mama nengane zakhe. Into enhla ngibonga ngayo manje uyangisho baningi amadoda asele ko ronda abatshekayo uhambile umama nengane zakhe. Sale wedwa ngabe intalutho uthi yakhuluma athi ngakutshela ukuthi ingane zami ziyokhula ngelinye ilanga. Uma wakhe washada umuntu wesifazane ongakhulile kuyafana ukuthi ukha amanzi wathele ebhakedeni elivuzayo. Uma unganothile uyosebenzela emuva uyobongwa sewufile. Bakhona beyokutshela ukuthi samkhuzo kodwa akezwa. Banenga kunamadoda manje adla ngamapayipi avala umlomo wasakhulumi. Ngeke saphinda sho lutho. Kunama calls aphendulwa le ekhaya ngoba kufuna ubaba walezi ingane kumele athule ngoba uyazi ukuthi phela ubaba wazi uyaphila. Manje ngenze njani? Ngenze njani ke ubaba walezi ingane mayefuna ukukhuluma nengane zakhe? Ngenze njani? Cha ngithe ngizobuya ngihambisini ngeke kusho lutho. Futhi mase efuna ukugila lokho kwangempela le baba walezi ingane avela lethi grocer emzini wakho azoyideliver lemzini wakho. Uthi yakhuluma athi angithi uyakondla nalendoda iyakondla ngithi udla yona ugrocer. Uzwe ukuthi ukudla lokho impilo engiyiphila njengomuntu odla ngamapayipi. Uyakondla lo muntu. Awudlini ukudla kwakhe. Le mali wayibolekayo ngithi kwakuyiyo imali le ndoda uthi awuyifuni. Uyakwazi ukugoloza kodwa uyakwazi ukudla imali yayo. Uzwa ukuthi ngisebhotweni amafutha ashisayo kunendoda ehlala emzini wayo kodwa inezwi kwami ngizizwa ngilulazekile ngoba ngakhe ngadecide ukushada umuntu wesifazane ngamfica nengane. Indoda ishaya umthetho emzini wayo. Now safisa ukucizelela lokho ukuthi kofuna ube indoda ethi ukuqina uma ufika isigaba la khona ubona umuntu wesifazana nengane. You are not say le reality engutshela yona ungakhohlisa umuntu yakutshela mina ngiyakutshela hamba uyobuza bonke abangena emshadweni kunengane phakathi buza bona ungazwa yilo. Bambalwa abantu besifazana bakwazi ukwa discipline ingane zabo ukutshela ukuthi hey bambalwa abantu besilisa abakwazi ukudiscipline ingane ngoba khona abantu besilisa nje abanomsila phambili kodwa abakwazi ukukhulisa ingane. uNkulunkulu avela amnikeza umuntu wesifazane onengqondo ohlakaniphile owumfazi kwasho ukuthi ushade nesithutha. Umama walezi ingane kuyashaya impempele emzini wayo funa ingane zami uzana Aziza umama ukuthi lezi ngane futhi okubuhlungu kakhulu ekuvamisa ukwenzeka ukuthi bavela basemzini kwandoda bangakuthandi wena bathanda umama walezi ingane wena uyobe umthakatha udu
bavela basemzini obaba umncane o-anti obani bavela bahlangane ngawo nalezi ngane bafaka lezi ngane umoya zokubase uzwe ukuthi yashisa uhleli kabe emzini wakho ngoba basebenzisa lezi ngane ukukushaya uzothi nihleli kabe emzini wakho. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Mawukhona lo ngakholwa sathemba ungenele kuzofunda. It's a piece of advice. Yabona one of the things esivamise ukutshela odadewethu yokuthi kuhle ungena emshadweni unganazo ingane. Wena ubonakala ngathi sikudlela umona. Kunama sacrifices owenza. Ngicela ukulekelela sondela la. Kuyenzeka uthola ushada umuntu wesifazane wena nomkakho ni right. Ubonti umfazi wami uyazi mina ngumfazi mina. Ungindoda, umfazi wami uyangazi ngindoda. Uyangihlonipha lo muntu wesifazane. Kuvela kube ingane vele behlonga ndlebe nje. Ubona le ngane ayizwa. La khayike itshontshe ikhiyaze emoto ihamba iyoshayisa imoto. Iyagqekezela endlini masingekho. Lekhaya lo baba iyamdelela emthembisa ukumgwaza ubona uzwe enhlizweni yakho ukuthi ukube le ngane ayikho ngaba ngihleli kamnandi kulomshado ngaba ngihleli ngokuthula kulomshado wena uma wayo uzothi umuntu oxova lo mshado wami ngabe nokuthula ile ngane lo baba uyenze konke njengobaba kodwa iyamxova hamba yokwenza amacala iboshwe kumele ayolandwa. Futhi ke Mike yaboshwa wangaya wena usho awunandaba naye wawuzokwenza njani kube ingane yakho wena ngithi wenza kanje ngoba uyizane ngoba kube yakho wena oyizalayo ngaba ukwenzi lo uyenza ama sacrifices nalakho uyazi kunamadoda la anesibindi ayokutshela ukuthi uma wakhe waboshwa ngeke ngiye ejele mina ngoba ngakho ukhuzekela u1 no 2 kodwa le ungayizala ngeke uyenze leyo nto. Futhi uma ungayikhululeka imali yakho izoya uma wayo uzobiza ingane zakubo obhuti bakhe bahambe mawuthi wakhuluma uthi akona ndaba lo nengane wakhe wayenzelana ingane yami wakhe wayenzelana ihleli ngoba ngihleli kaza ayifuna kaza ayithanda isokwathi inhlo akayifuna uzwa ukuthi lo usehlangana nobhuti bakhe isathabela uwe kanti wayikhuza indaba lengane awukwazi ukuba nezo akwazi ushaya umthetho miyeke nathi ukufunda isifundo kuleka uhamba embhelela uma wayenemali amkhipha abuye uzothi ukube ingane yami le ngaba singayidiscipline kabuhlungu kabi ngabe kunento engayifundisa yona awukwazi ubani uma wayenemali yothi hamba yoganga afika ayibhelela iphume athi angifuni lutho ngengane yami basho njalo mfuni lutho mina ngengane yami mfuni lutho no le ngane njobe yenza kanje if dingi discipline cha ngeke ke cha kofuna ke uma ucacise ke ukuthi uyangifuna noma ungifuni kunenqinamba neyinselele ezibakhona mawungena emshadweni ungakhulile kunezingane ezi-involve phakathi. Ake siqale kuloko. Sike sayikhuluma kafishane ukuthi uma mina ngifika kuwe ngiku-approach ngithi sesingiyakuthanda so kangi-approach izona ingane zakho ngi-approach wena kodwa mangingakubalekeli ukuthi ngifice uney'ngane phinde futhi mangifika kuwe ngithi awu ntokazi ngiyakuthanda ngikubone ngizoshela wena ngifuna ukwenza wena unkosikazi now ke ungangifaki ekhoneni lokuthi ungiforced ukuthi njoba ngithanda wena ngithande nengane akwenziwa kanjalo. Umsebenzi kumele wenziwe wena ukuthi mawuthi uyangithanda mina nginengane pho uyokwenza njani eindaweni zengane bese uchaza ukuthi ngoba mina ngeke ngikwazi ushiya ingane ekhaya for example ngezathu sika 1 no 2 no 3 ngeke ngikwazi uthatha lezi ngane ziyohlala nobaba wazo ngezathu sika 1 no 2 no 3 nginezingane simatshe sengikuthanda noma ngibona ukuthi ungaba indoda empilweni nami kodwa nginginezingane yimina kumele decide sinqumene sikhulunywe wena uthi mina nginezingane kodwa 1 no 2 u3 no 4 5 no 6 ngeke ngikwazi ukuwenza singenza kanjani bese sihlala phansi draft ukuthi no masingenza kanje nakanje nakanje ngoba enye izinto eyifuka idala chaos emshadweni manje ukuthi bonke abantu besilisa ba-approach osisi abaney'ngane bayabafunza iy'ngane ziyafunzwa lezi y'ngane. Ubaba wakhona kaze agqoka iteki lika 5,000 kodwa umama uyakwazi ukuthengela ingane iteki lika 5,000
Mawuthi uyakhuluma kodwa awukwazi uthengela ingane, take 5,000. Athi ingane zami ngifuna ayibone ukuthi ubaba. No, but asikwazi. Sinedinga endlula 5,000. Ngeke uyisho leyo nto leyo. Ubulawo mawayo. Kwamina osebenza le mali angikazi ngiqoqa itekela ka 5,000 rand. Uzambe uyolithenga. Uthi uyalalela ukuthi hayi ulahla otshwaleni. Sebathi yakhuluma ukuthi manje senze njani? Phela ingane ingantu. Ngifuna mina siyomthengela ifoni. Le ngane sencane kabi ukuthi ngathengela ifoni. Cha, ngifuna nje abe nefoni. Ingqondo engane. Okwamanje kumele ifocus endabeni zokukhona. Cha, uma ungafuni uzihamba ngiyomthathela mina ifoni. Hamba uyothenga. Jiki wena uzohamba uyothenga ifoni uthi kabili kathatha uthwale ifoni uyilahla otshwaleni. Now, ake sikhulume naleqiniso ke ngane zakwethu ukuthi into esukukulimaza uma kwenzeka into efana nale kunala muzwa ovela kuwe ulinyazwa ukuthi ngiyenziwa kanje ngoba lengane angizali. Bazokutshela omama abake bahlanganyelwa auntie nengane abayifica emshadweni ukuthi kuba kanjani ukuphenduka isisebenzi emzini wakho. Lezi ingane lezi eyifica nendoda la ziphenduka amakhamera okurecorda yonke information yenzeka la. Ziyobikela abasemzini uthi uhleli nazo lezi ngane ziyamonita ngathi amadimoni. Zihamba ziyobika ubaba uyasebenza kodwa kunalutho ekhaya kuba kuyakhiwa ekhaya kuba kwenziwa ukuthi kureport lezi ingane ngathi amadimoni ozimonitor yonke into ohleli uthi uhleli nengane kanti uhleli namadimoni asayinwe emkhathini ukumelana nenjabulo yakho. Kanti niyenza imali hawu mama we auntie siyazela phi thina uyakhe bathi uyakhe ekhaya kubo lengane yabo encane yakubo encane iyafunda phela ufundiswa yizo imali ezika baba thina ngaleso sikhathi asinalo kusho lezi ingane. Uma bafuna information yale ekhaya nazi ingane ikhona izona ezomonitor kwasana. Hawu kuphi akekho loyo uhambile mina ngimangele lothi umfobo lomncane uthenga imoto shothi phela uthengelwe uye yona le iyona imali kaBaba ngaleso sikhathi ubaba akanayo ngisho neand udabukele mangambona ubaba kathi akasebenzi uxhashazwe lo mfazi siyokhula ngelilanga. Ngaleso sikhathi abazi ukuthi mingakho imizamo oyizamayo ukuthi le ndoda le ibe nomuzi. Abawazi ama-sacrifice neyikweleti awangena kuzona ukuthi le ndoda le iba nale shelter ehleli kuyona. Ngaleso sikhathi uphinduka umthakathi wenziwe lezi ingane oyifunza ukudla. Kuneyinqinamba neyinselelo ukungena emshadweni ufica umuntu wesilisa onengane kodwa yena uqobo lwakho engakhulile ongakwazi ukuhlala phansi athi lezi ingane yezami ngicela ukuthi be yingane zakho. Ngeke ngikusole nangelinye ilanga mothi uyayishaya ngeke uyishayile into engekho. Ngeke ngisole ngelinye ilanga mothi uyayidiscipline yoba uyidiscipline into ekhona. I trust you ukuthi uyoba umama phezulu kwalezi ingane. For the fact ukuthi ngiyakwethemba ngempilo yami ngiyakwethemba ngempilo lezi ingane ngi-invest trust yami phezulu kwempilo yakho ngale ndlela ukuthi noma ngathiwa ngiyafa ngelinye ilanga ngiyathemba lezi ingane usala uyikhule khona abantu besilisa abanganayo leyo nto. Khona banganakho. uNkulunkulu akasenzele umusa ngane zakwethu senzela ukuthi ke abasabheke khona emshadweni nabakhona manje nina nikhona manje emshadweni ngicela ungayithathi kancane ukuthi indoda yakhe yahlukumezeka ukuthi sometimes angeke akutshele kodwa yahlukumezeka ukuthi uma ekhuluma usheshe ukhulume wena engakwazi ukuthi uthula ngikhuluma nezingane ngoba uyenzisa nalezi ingane sewayifaka umoya ukuthi zazi ukuthi akusubaba wazo. Ngathi mina kusho mina ke ngathi mina uma ngake ngapproach intombazane nengane ngeke ngikwazi ukushada nomuntu onengane bese ubaba waleyo ngane abe neaccess emzini wami. Mangake ngashada umuntu wesifazane onengane it means leyo ngane yami. So ke ngeke ngikwazi ukuthi kwazwana kuphinde kuba nonxumalo kwami ngoba uma ngithi ngiyaku-approach ukuthi unengane ukusho ukuthi kumele ngiyoyilobola lezi ingane kuba yingane zami. So ke asivumelane ke uma uthi wena unengane ama option esinawo ukuthi lezi ingane zihambe ziyohlala nobaba wazo ayikhulisele ingane zakhe.
mina ngiyithathela umkami noma mawuthi uyayithanda uhlala lezi ngane ngiyoyilobola ziyoba yingane zabo shothi ayikho indoda ke ishayikhwela kwami namadoda adla ngamapayipi ngalezi ngane ezitholakala ngaphandle emshadweni. I'm telling you ukuthi abakhulumi ngoba enye into eyingozi kakhulu lokuthi uma ngishada ingane oyithole kwaNxumalo angikwazi ukushada ingane oyithole kwaNxumalo wena ngishadela kwaZwane zizohlala la kuthiwa yingane zami kodwa ibizwa uNxumalo kwaZwane awusona ingane zami lezo. Uma ngishada uthi lezi ngane ufuna ukuhamba nazo ingane zami zibonke oZwane ubabwazi kufuna iaccept choose ukuthi uyathatha ingane zakayikhulisela zona noma ingane ezami ngiyoyilobola including kanye nawe khipha inkomo ingane zami lezi bonke oZwane akho Nxumalo la zonke ukuthi makusuthe la kubhodla uthi wabhodla uZwide dina sika maphisa kuphi kona kwaZwane yakwenzeke lo ngoba lento sorry lento iyoyenza lengane ngenhloso okungeyisa ngenhloso okungidelela ukuthi ifuna ngizwe ukuthi yona sibona oZwane ukuthi awabhodla uZwide madoda wabhodla uZwide isho la kwami amadoda amaningi asemshadweni ney'ngane zangaphandle yakhala ukuthi awakwazi ukusho. Abantu besifazane abaningi abashade nabantu besilisa abaney'ngane zangaphandle bayakhala bagitshelwa amakhanda omama balezi ngane bagitshelwa amakhanda ilezi ngane zihlangane nabasemzini udla ngamapayipi umama noma uthi uzama kahle kangakanani. Kunomama thina sibabonile abanama sacrifice abakhulisa ingane umbona lo mama indlela ayithanda ngazo lezi ngane ezakhe ekugcineni kosuku zimbonga ngodanki. Bantu abaningi bafela ngaphakathi uma ungathiwa asitholele ithuba ukubuza bonke mina ngicela ukutshela iqiniso ngiyakutshela mina wethu uyakuthemba noma ukuthemba 90% yabantu besilisa abashade nabantu besifazane abanengane they're not happy. 90% yabantu besifazane abashade nabantu besilisa abanengane they are not happy. Uma bekhona u10% kudalwa yini? Kudalwa ukuthi umnikazi weingane uprotect ingane noma ibheda. And for that reason ke kunomuntu kumele uyo compromise impilo yakhe yonke azolala emathuneni bayigona ingane zabo noma ibheda ayiphikela noma abantu besho le ngane yaganga uthi yakhuza le ngane kodwa yenzi kahle athi vele ngiyazi ingane zami awuyithandi bakhala ukuthi abazi bazoyisho kanjani. Okubuhlungu kakhulu ukuthi into esuke yenziwe laba bantu uma ke washada umuntu onengane wenza sho ukuthi uyakwehlukanisa nabantu bakini. Hathi wemfazi phela obhuti baka bangifuni bathi ungisuka ngani nengane enza sure ukuthi uyakumanipulate ekwehlukanisa nabomndeni wakho ekwangathi ukudonsela island yokubeka edesert usale wedwa ukuthi noma sezikunetha lezi ngane kungekho umuntu okhuluma kuye ngoba vele wanza sure ukuthi akakuhlukanisa nabo bonke abantu abakuthandayo nabantu wawuzokwazi ukukhala kubo ukwenzela noma sekukhala ukhale wedwa awukwazi kuyo report ekhaya ngoba wabathuka ukuthi okusalayo mina ngizothanda umuntu othandwa yimina. Mase zikunetha uthi uyachaza angeke wenza sure ukuthi abantu bakinihlukana nabo ukuze uthande yena bese mase kugila nezingane zakhe khale wedwa. uNkulunkulu akasenzele umusa wakhe kodwa iyodwa into esifuna ukuyicizelela namhlanje ebusuku bobonke abantwana bakaNkulunkulu abanezingane mawukho afika empilweni yakho ukudecide ushada nomunye umuntu ongenazi ingane woyazi ukuthi iba neqiniso phambi kwakho noNkulunkulu liyenze iqiniso liphile uNkulunkulu abe ufakazi ukuthi if you trust me ukuthi ngoba myeni wakho ngethemba ukuthi ngoba ubaba enganeni zakho ilokho kumele ukwazi ungethembe noma sengithethe ngifica ngithethe uyazi ukuthi shothi babhedile lapha bambalo omama abanjalo kodwa bakhona yokwethemba ngengane zakhe utshela ukuthi I trust you ngalezi ngane idiscipline yakho ngiyethemba noma yini oyesha kulezi ngane I know ukuthi angeke iduke ngiyethemba noma sengifile ukuthi mayisale nawo lezi ngane uyoba ubaba kuzo bambalwa abasho lokho.
uNkulunkulu akasize ke ngani zakwethu ebusuku ukuthi ensukwini zokuphila kwethu asivusela abantu abayeba nalolo yabona siyaneluleka ke bosisi bethu nani bafuthe busy ngoba njengoba sikhuluma babhisi behla benyuka bakhanda ingane lezi ingane lezo ziyokwenza ukuthi injabulo yakho enjoy mphinde futhi yabo lezi ingane oyikhanda manje ziyokwenza noma sokufikile ezweni lesethembiso kodwa ungahlali ngokuthula njengoba ubhisi nje wehla wenyuka ukuthi abenzele ukuthi umhla wayithola ingane kunento oyithola phambili bambalwa abantu abalaphaya ezweni lesethembisa abahleli ngokuthula abanye bethu siyafisa ukweqala phansi ukuthi kube kuyenzeka ngaba ngirabha lonke izolo lami kube into yokuqala nje ngibona hey ngicela ngifuna ukuqala kahle yonke into empilweni ngeke usakwazi uma sinikhuza manje uthi yabona noma ngethiwa ke uyawuthola umshado wathi injabulo yakho yoba umenetekele so ke it's not about ukulala sabhathi injabulo nestaff but sukutshela ukuthi lokhu kulala kwakho njengomuntu ophethe iglass yamanzi ehamba elangeni unjengomuntu ophethe iice ehamba elangeni yothi mawufika la uyakhona yobe seliphelele kuwe le njabulo uyidlayo manje uyayibona ngelinamhla uyidinga ngoba uyazi kwenzeka ngene emshadweni nishade ingane zibe right wena u right ngoba lento ngifuna ukuyichaza ake silungisela anenze F1 nganza kwethu lapho and press F1 untaba kayikhonje baya reporter la funa sichaze lento funa sichaze nango uxola esho ukuthi kwakhe kwasuka ngazaka phathi kwakhe kwasuka uSara isukela Abraham athi akangena uloku isiqelakazi lesa azomtholela ingane wathi sikhona ingane wathi uSara kahambe lo sabonga mfethu base ngathi sekulungile wathi akahambe lithi iBhayibheli wahamba uHagar nendodana yakhe baphethe isigubhu samanzi nomphako ongekho lithi iBhayibheli yayibuhlungu inhliziyo yakhe bakhona abantu besifazana abafika phezulu kwempilo yakho nezingane ufika ushaya umthetho phezulu kwengane zakho bakhona abantu besifazana afika phezulu kwempilo yakho ufica unezingane uyikhiphe zonke ingane zakho ufake zakhe wayifaka nasemafeni as exist ezakho zikhona lento noma ungayignore kodwa inhliziyo yakho ayinayo ukuthula futhi ingane zami ziyalamba babazi usebenza kahle nangu fice wayikhika athi akunayingane la akunayingane ngithi onina bayaphila noma uthi uzama kangakanani lento iyakudla ikunikeza ukuthula ilimaza injabulo yakho hlangana nazo uthi hayi ingane yakho le ndala isimithi khulelo inkanyamba lo hlale nayo uthi hawu uyalayeka loyo vela akakholwa ngakutshela ukuthi akakholwa ufuna ukuzofundisa ingane zami lobu bufebe bakhe and lethenza ukuthi le ngane ziphila kanje ukuthi aziyitholi support zaxoshwa nanga bafethu abahleli kamnandi iningi labantu abasemshadweni abafica nezingane ngoba noma ngabarata vela lo shade nathi akayifuni ingane zakhe ayiphume lemzini wakhe zizofundisa ingane zakhe kweba uma khona into edukayo le ekhaya akusolwe lezi zakhe ilezi ezakho ezakha zebingane kweba lezi zakho vele zibe amasela engakaze zebe empilweni baba khona usebenza konke inhliziyo yakhe ayinakuthula ingane zakhe zidla ngamapayipi amanye amadoda uma kumele athengele ingane zakhe impahla uyeba uyatshontsha ngoba inkanyamba ifuna lutho noma enemali yonke kodwa uhlumezeka kwengane zakhe kuletha ubuhlungu kuye uyasho ukuthi kube lezi ingane ekazi abakhona ngaba nginokuthula ewanda kubantu besifazane abafica amadoda nezingane abayixoshile nihlala kanjani emzini yenu nifaka amasilingi nifaka ama-aircon hlale ngokuthula niphuza 100% juice
kunengane ningazazi zilalaphi lawo macala khona niwafica ngelinye ilanga anivuthi bheka ukuthi ingane zendoda yakho ziyahlukumezeka ziyahlupheka kunamadoda la afica osisi bethu banengane athi angifuni ingane la axosha lezi ingane zonke zihlale ziyahlupheka zihlale emakhaya ziyantula lezi ingane athi mina ngifuna ingane ngifuna wena aziye koyise asabathi sisi uyachaza ayina baba lezi ngane akukho la engakhona athi angifuni ingane zakho zihlukumezeka ingane unobaba washada noma wazi usebenza kahle uright athi angingeni indaba yakho nabantu besisa banesibindi la athi angikwazi ukusupport ingane engayizali hlukumezeka ingane kwala noma athi ziyachaza baba becela ukuthi athi hambani koyise 90% abantu abasemshadweni kumanje abanengane they are not happy. Injabulo yabo bayayishare, ukuthula kwabo bayakushare. Noma elele ecabanga ukuthi ingane zami ayewanda kwenzakalani ngazo. Kunomama nje washada namadoda nengane lezi zakhe ingane zuma boarding school, lezi uhamba ziyohlala emakhaya zizofundiswa ugogo. uNkulunkulu uyakwazi lokho. Noma le ndoda ngeke izisho lutho kodwa kuyasho enhlizweni yakho ukuthi yini pholezi zami zingayi boarding school. Mawuthi wakhuluma boarding school kulezi engayizali imali yaphela. uNkulunkulu uyakwazi lokho. Uthi umama nje uyiqile. Uyakwazi kwehlukanisa ingane unengane ephila kabuhlungu kodwa uNkulunkulu lendlela athembeke ngayo kuvamisile kulezi ingane enganikezwanga uthando nokunakekeleka zikhula zibe utho. Ngoba lezi zakhe ngamavile ehlala ama boarding school zinama medical aid zinayo yonke into zi right empilweni kodwa indoda yakho lo shade nayo inengane wayifica inazo. Kuba ngathi uyayithanda mawutshela abantu mohamba uyoqoqa impahla kwephepha ingane zakho ugqoka uGucci ziphethe ama iPhones so kuba ngathi uyayithanda mawutshela abantu uyayinakekela uqamba amanga. Le ndoda noma ikwenza lokho inhliziyo yayo nayo ukuthula. Ulo muntu akanandaba nengane zami ukuthi uyangeke aza kutshela ukuthi uyazi uyabona umuntu esilisa uyabuka uyaobserve ukuthi ingane zami idonsa nzima ngeke asho lutho ngoba vela kwa wena ukhuzwa utshela kodwa uyabona ukuthi awunandaba nengane zakhe. Ilama vila la akho noma indoda izama ngaphezulu kwamandla ayahlukumezeka. As a result lezi zakho ingane manje seyinama license zonke usenzisile ama license zonke seyine certificate usenzisile ilezi zakhe ngeze ukuthole lo ngoba izalwa uwe. uNkulunkulu uyakwazi lokho. Ezakho ihlelelile impilo wayibekela imali yokufunda wazenzela everything. Indoda iyabuka noma ngathi ayiboni kodwa uNkulunkulu uyakwazi lokho. Kuyisilonda kulomuntu oshade naye. Dingaze ngayihlukumeza ingane. Kukhona abantu abafisa ukuthi kube angivelanga ngangashada kube ngavela ngayifundisela ingane zami ngayikhulisela ingane zami kube bengazi ingane zami zodla ngamapipe ngalendlela. Kunabanye besifazana abashada namadoda uthi ingane yamhlonipha lo baba imtreat njengobaba. Umama uyamhlonipha kunokuthula kulomshado vela kube yilo ndoda nje engathi ayizwani yona ayizwani osibanibani ayizwani ngifuna lezi ingane emzini wami ngifuna lezi ingane. uNkulunkulu ke akasenzele umuntu. The reason why we are saying this is because siyazi ukuthi kunabantu besifazane abakhala imihla yonke bakhalisa ukuthi ingane zabo ziyahlukumezeka. Kunabantu besifazane ngathiwa mabathola ithuba lokuyoqala phansi ngeke ashade nawo ngoba uyazi ukuthi ingane zakhe uyayihlukumeza. Kunabantu besilisa baphendula lezi ingane ayithola nomfazi azenza intombi. Athi mawungakhe uthi uyakhuluma ngizokubulala. Hlumezeke ingane zifela ngaphakathi zikwazi ukusho ukuthi ubaba wakhe walala nathi. Uyakwazi uNkulunkulu lokho. Now ke uma ke kafika isigaba ke sokungena emshadweni mawa wafika isigaba sokungena emshadweni shada intombazane nengane njengendoda kumele ukhule. Uthi I must be a man.
kulezi ingane engishada nalo baba. Doesn't matter ukuthi uma wazo nazo ingane zithini kodwa you as a man must lead by example. Show them some love. Bona kumele babone ukuthi baba wasithanda kodwa. Mina ngiyakutshela mina sesibadala manje. Lo baba weshade nomama. That's back then I think it was 90 kungabo 92 93 94 around lapho. No 92 93. Ngiyarealize manje ukuthi umama wakhe washada ubaba wesithanda. Ngoba enye into abantu besifazana bangafuni ukuyiaccepta. Kuyisibusiso uma umuntu wesilisa kufica nezingane ezingaka ekuthanda. Hayi ngoba umuhle, hayi ngoba ungcono. It's a blessing. Khona banganayo ngisho noyodwa abashadanga. Kunabantu besifazana banga appreciate as if like they deserve. Nalo okushade nezingane angakubalisele ukudlisa ngamapipe ngoba ufice nezingane. Kube sengathi manje kumele uhlala uchothozeke ngoba ukwenzela favor. No, it doesn't work like that. Kodwa bakhona abantu besifazana banga appreciate ukuthi kwenziwe yini bayekhona amatshitshi khona intombi engana ingane kodwa wabona mina abangakazi soloko kwathi inhlo wangena emshadweni akakazi ayibiza indoda athi ngiyabonga ukuthi ubone mina kuba ngathi bashade ngoba bengcono noma babahle. Indoda ithula ibuka nje ukuthi lo muntu lo ayikho enhlizweni yakho ku appreciate ukuthi ngisho nelilodwa usuku lakho nokwahlala phansi athi ngiyabonga ukuthi wakhe wangitakula wangenza wena wangibona njengomfazi. Baningi enke ngahlangana nabo bebebona intombi wena wabona umfazi kimi. Khona abantu besifazana abangakwazi ukusho lento bashade ngathi baya deserve babatakula bamthola ezulazulu wenziwa wenkosikazi wathi selapha waqala wabhamba. Kunabantu besilisa afica umuntu wesifazane enezingane wamchazela bavumelana uhlala kubaliswa ngalezi izingane khulunyela ukudla kuyaphela nalezi izingane lamavondo akoshade oze nawo emzini waqeda ukudla kwami uyabalisa ukukhulumela ukudla engathi lezi izingane akazazi ukuthi azikhona uyabalisa ukudla kwakhona kunomsebenzi ukuba ngumsindo ngathi inyama amadlozi ngoba wakufica nezingane koba ngumsindo ke kubangela lezi izingane akufica nazo makwaphela ukudla ziyadla lezi izingane zakhe ziyadla ziyabavila. Bafowethu sonke esohambeni elibheke emshadweni ngeke usurvive emshadweni ushade umuntu onengane if you are not matured enough. Kubekwa kuyangami kunezinto angesikhulume la kubekwa kuyangami bonke abafuna ukushada nabantu abanengane noma abaphakathi abanengane. Mina ngathi ngiyafisa ngathi ngake hlala phansi ukutshela ireality singekho edlangalaleni ukuthi lo oqaphela 1 no 2 no 3 oqaphela 4 no 5. Kunabantu besilisa abashare uthando lwamakhosikazi abo nezingane zabo ngoba kuyiphuthe elikhulu kabi empilweni yakho. Mina njengendoda ngithi mina angeke sikwazi ukuye eGoli bese uthi wena siye eGoli ingane yami ya graduate kodwa ngithe mina siye uyangicomparisa mina nengane bese ingane iyawina phezu kwempilo yami ngindoda. Kunamadoda aphila kanjalo akakwazi ukuba nezwi uma umama wakhona athe ingane sokwenza ukuthi kuyogcina yena nengane yakhe. Khona amadoda aphila kanje futhi uyazi naye ukuthi once wakho wa decide ngengane yakhe ngeke ngenzela ukuthi kuzoma yonke into. Baphila kanjalo amanye amadoda ayo sacrifice usuka udinga usizo uma ubaba engasanalizwi uma wena udecide ngengane yakho. Abakule nkinga le sikhuluma ngayo uNkulunkulu ke akasenzele umusa nganza kwethu anikhumbule nani. We believe that he will restore ukulimala kwenu. He will restore the trust. We know ukuthi nifela ngaphakathi anikhulume but we know ukuthi kuningi nibhekane nako. I'm telling you kuningi nalaba ke basabheke khona emshadweni kwazi lo yekela ukuthi usisi ukhuluma ngelimi kuyeke lokho. Kweminye imizi
ubaba khona siyamazi ustraight kabi lo baba lo futhi uyazi kahle lo baba lo ngeke avume ingane zakhe egqoka kanje kodwa manje question why egqoka kanje uma wazi akafuni ukuthi ngengane zakhe ubaba methu yakhuluma athi yekela lezi ngane ngeke asho lutho phela ngithi akayizala futhi makube wese kuvela kube ubaba wazi oyithenga lezi impahla ezidabuka eveza izinqa wathi yakhuluma athi uyayihalela ingane zami mina ngiyithengela lezo impahla kunamadoda aphelele ucompromise nokuaccept ukuthi ubaba walezi ngane noma mwazi bavumelana ngokuthini wakhe wabona yini ukuthi kuneminye imizi ubaba uhamba yohlangana nentombi ezalana izingane baplana ngekusasa lezingane moto yakhuluma athi cha besiyoxoxa ngezingane ukuthi senza kanjani indaba zemo hayibo futhi kunamadoda aphila kabuhlungu la ngapha nabantu besifazana abaphila kabuhlungu nomuntu wesifazana usewa accept ukuthi ubaba wale ekhaya uyakhuluma nomama wezingane moto yakhuluma athi cha sihlanganisa ayikho into ekhona ukuthi wena uthanda ukukhuluma ayikho into ekhona sihlanganisa indaba yokuthi ingane senza njani sikhokhela kanjani nendaba ukuthi uma kuthiwa nina nazi nina nazi sihlanganiswa izingane senzela ukuthi uma kuthiwa iyabizwa esikolweni sixoxa indaba ukuthi ubani ohamba uyo attend ubone ukuthi la muntu uphile esithenjini la kuke kuba nomhlangano babo wengane lo mhlangano nomndeni wawo ukhe uhlangane badiscussa ngezingane zabo kwelinye side ngasangifile ngamana kuyekho lezi zinto ezingcono mazenziwa abantu abangakholwa zenziwa abantu abakholwayo kumele uaccepte ukuthi manje ufuna ukuthini lapha ya egroup nasesikolweni kufakwe yena ubaba lo nentombi yakhe lazalana izingane laba lapha egroupini ba decide khona kune group abakuyona mawuthi yabuza ubando awubaba kaBoy umama kaBoy ufunana la cha sile group le senzele izingane ngizenzela mina mangekho yena bekho uzwe ukuthi kodwa lento iyangicika lento iyangicika nje ukuthi ngempela kunentombazana nje ezizwe somaqhuzu emzini wami inezwi kwami iyakwazi ukukhipha indoda yami emzini wami ithi ngicela ukubona uzobona uBoy akekho right asukuma gijima nempandla nje ukabe manzi the usebizwe intombazana le ntombazana iyangiprovela ukuthi anginalizwe emzini wami enqinamba ushada umuntu onengane enqinamba ukuprovela nje ukubonisa ukuthi ngoba uma yenza kanjalo sikukhombisa ukuthi hayi ngamiyeka mina lona futhi ngoba umuntu wesifazana abantu besifazana bayathanda ukuprovela namapoint once waba neaccess yokusho noma yini phezulu kwendoda yakho woyazi ukuthi ufuna ukukhombisa wena ukuthi wangenza noma yini engathanda ukuyenza le ndoda ngoba unezwi ngoba kunamadoda anganawo ama boundaries angakwazi ukubeka imngcele emzini wakhe ukuthi no kwazi ukuthi mina nginonkosikazi I must respect my wife umkami kumele azizwa eyiqueen empilweni yami kumele azizwa protected ngoba ushade nami so angalulazeki umkami angazizwa esengathi useless because ngazala kukhona wena no mawufuna ingane zakho ofonela ekhaya tshela ugogo uyena ozoxhumanisa nengane nonkosikazi umkami angayibone engelutho uhamba usuka hamba utshela abantu ukuthi awukuphi kona mina ngiyamfonela loya khohla futhi nje makwenzekile mangimfuna nje mina ngalala naye nje ngifuna umkhipha ukusa ekuprovela uzizwa uyisisebenzi emzini wakho khona amadoda anjalo futhi mayekhuluma wezwa pepereza ungazi wathemba kodwa ukwehluleka ukudirector unkosikazi wakhe enza unkosikazi wakhe azizwa protected emzini wakhe ezizwa ukuthi umyeni wami uyangiprotect emzini wami unama boundaries ababekile ukuthi no you cannot just call me usho noma yini unkosikazi wami the one who need to protect my wife so ukuthi ngengane nawe unama boundaries ngengane lezi ingane lezi ibona kuneyindlela singenza ngayo ungafoni bese upepereze ungaphindi ufona kule phone ikhona indlela engenza ngayo ukuthi ingane kunamadoda njengamadoda nje bayimase badlala lo mdlalo wababuya sebedlisiwe uthiwa ulale nayo phinde wemithisa kuhamba lapho uthi lo wayenengane yaphinde wamithisa futhi ngiyethemba indoda mina edlala eduze kwentombazane yazalana ingane eshadile nonkosikazi asindoda leyo ngothi amkhuza athi kunani ngiyazazi mina ngiyazethemba ngeke
awe yini unendaba yini ngama feelings onkosikazi wakhe ukuthi akazizwa enesithunzi la khona kube nomuntu wesifazane neaccess endodeni yakhe esho noma yini kube nomuntu wesifazane unezwi phezu kwendoda yakhe akwazi ukumkhipha noma yinini. Wazi umuntu wesifazane once kulelo zinga lempilo uzizwa elulazekile, uzizwa engalutho empilweni ukuthi kunomuntu one-access phezu kwendoda yami, anginalo izwi lokugcina endodeni yami. Same apply nomuntu wesilisa. Ayikho into elimaza ubudoda bendoda njengokuthi angazizwa ukuthi abe nezwi lokugcina emzini wakhe. Indoda nendoda ifuna ukuzizwa ukuthi amemene emzini wakhe. Mangikhuluma kwami kuthoba wonke umuntu ingane zami umkami uyasho ukuthi siyaxolisa baba akwenzaka. Wonke umuntu wesilisa ufuna ukuzwa lokho. Umuntu wesifazane ufuna ukuzizwa ethandeke ebiyelekile. So once umuntu wesifazane engalizwa uthando engezwe ekhuselekile because kunomuntu wesifazane une-access ukufika endodeni yakhe uyahlukumezeka noma ngathi umnikeza malini. uNkulunkulu akasenzela umusa wakhe kubo bonke abantu besilisa abanemsila phambili ababiza ngamadoda, bangafuna ukutshelwa nabangafuna ukukhuza ngoba kunamadoda ashadile ngoba ngamadoda nje kuthiwa ngeke usitshele lutho wazini wena ngomshado. Siyakutshela ke futhi uyovuma, so ukutshela uzuvume ukuthi yeke lentsango yenzayo yeke. Ukuba wasafuna ukudlala lo mantwana ukudlala nale namantombazana wawuthandana nawo ongeke ungene emshadweni ngoba ukungena emshadweni ukwazi ama responsibilities ama duties ekumele ube nawo. A man must lead, protect and provide for his family. You are the one who need to provide and protect for your family. So akekho umuntu une-access yokusho noma yini kunkosikazi wami mina ngikhona. Ngeke noma athi uyathanda ngaduma izulu. Kwabantu basekhaya include noma wami ngeke umama esho noma yini kumkami emthuke esho noma yini ngoba ukuthi ngeke kwenza. Uma kunenkinga ngomkami kumele atshele mina umama. Ndodana undodakazi la khonto engasahambi kahle. Ngeke ngithola abafowethu mina bathukana nomkami egcekeni ngoba kuthiwa ngeke noma uthi bayathanda ngaduma izulu impela emini kwabha. Ngeke umsebenzi wami uprotect unkosikazi wami. So ke noma kuthiwa nginazi ingane akumelanga kube nomuntu omalume weingane obani uzihamba afika ngena noma nini emzini wami athi uzokhuluma. Ngeke nginonkosikazi mina. I must protect my wife. Kwazona lezi ingane ngeke kuthiwa ngithola ingane ngaphandle ngiyithola ngelilanga zithuka umkami. Kahle awulutho ngithola ingane zithuka unkosikazi wami. Wisithutha wena mama hayi ungaduma izulu lezandla awulutho. Imagine umama wonke nje ingane zakho ithuka umyeni wakho, inkosi yakwakho uyizwa zimthuka nje imbiza vela wena baba, vela wena mfundi hayi ubaba zimbiza ngo ya vela wena James wena unangqondo washo umama basho umyeni wakho inkosi yakho kusho ingane. Ngeke now ke siyacela ke ngani zakwethu ukuthi ezigabeni zempilo amanye amaphutha ethu esangena kuwona angasilimazi ukuthi singahlali ngokuthula emshadweni uNkulunkulu asiprovide wona regardless usahlangabezana nani along the way, but protect umshado wakho, protect umyeni wakho, protect unkosikazi wakho. Ingane zakho nikeza ama boundaries uphila. That's why one of the things that you need to do mawuqeda ukushada ukuthi kofuna uyibiza umndeni wakho ube khona uthi umkami lo nkosikazi wami uzela ngami umuntu amaziyo la ekhaya mina. So ke makhonto wrong eyenziwa nangu umkami bafowethu ningitshela mama amakhonto wrong enziwa ndodakazi ngoba ingane yakho le ngicela ungitshele umuntu omazi ngcono noze ngale ekhaya mina. Nkosikazi abazali bami la umama lo baba labafowethu labo dadewethu kanjalo awunayo access ngelilanga umkami ukuthola ukuthukana nabafowethu le ekhaya lelo awunayo lo access noma uthoya yathi uyathanda ngeke ukuthola ukuthukana nami makhonto wrong enziwa abafowethu nodadewethu ngicela utshele mina.
ngeke lina uthola unkosikazi wawuthukana noma wakambiza ngomloyi umthakathi. Ezinye zezinto by the way ozizwa abantu besifazane bazikhuluma noma bezenza batshela omama abazala amadoda abayeni babo yilo bumnandi abakhulunywa amadoda amakumnandi emakamereni athi lo umama njalo wacishe wangithakatha engazi lo mtshelayo lo abahlobene naye uzomtshela ngelinye ilanga. uNkulunkulu akasenzele umusa khona okhulumayo la loxola lokuyisima kanjani uxola abantu siyablokana ke la kule platform hlala phansi uba umthetho umsukuphithizela siblokana kabuhlungu kabi so ke athi ukuthula ke before sukubloka siyablokana asizelanga khona ukuzophikisana sizoxoxa la so siyakubona uyaphithiza so block hayi sakukhuza wangikhuze manje waphithiza uyobona ukuthi bhutshu mfowethu siyabonga kakhulu egameni likaJesu uNkulunkulu asenzele umusa siyathemba ukuthi khona bezwile khona bayosizakala khona abayokhula kuloko esikhulume ngakho inhloso yodwa bafethu ukuthi selekelelane kunezinye zezinto engasakhulunywa emabandleni ayiso wish ezinye zezinto sobasixoxa ngazo eGoli ngoba sibheke eGoli ngoMatch la soba sihleli nezinsizwa kunezinto esoyikhuluma sitshela izinsizwa zodwa ngoba ngeke sikhuluma kukhona abantu besifazana esoba sibambula umuntu wesifazana unje nabo sibalindele ukuthi ngoba khona omama bobe bachaza amadoda athe umuntu wesilisa unje noma ngavutha kangakanani unje bobe basihleba soba kuba kukhona ukuhletshwa hlebana lapha soba sihleba abesilisa bobe bahleba besifazana bahleba besilisa ukuthi inature yomuntu wesilisa unje unature umuntu wesifazana unje inhloso yodwa nganza kwethu ukuthi selekelelana ngoba bakhona abafela ngaphakathi we believe ukuthi uma khona bezwile namhlanje ebusuku kukhona bayosizakala khona umama uyophenduka ebonke kodwa lamanyala engwenzayo wekhora le ndoda engehlukumeza sengithandile khona amadoda ayophenduka athi lamanyala ngihlukumeza unkosikazi wami ukuthi kube khona umuntu osifazana one access phezulu kwempilo yami. You must love, protect and provide for your family. uNkulunkulu umusa senzele umusa ensukwini zokuphila Kanbona linamavidiyo bafethu ngiyacela nilifollow la page linamavidiyo kuphela libhalwe James Kezwana sanibonani sanibonani uyakhuluma ke selephodlela la sanibonani siyabonga shenge libhalwe James Kezwana lelo page lapho ku Facebook James Kezwana alina liposta ama video nje kubaliselisha nje think lina 300 and something yama followers ngiyacela bafethu emseni wenu nje niyolandela lelo page egameni lika Jesu uNkulunkulu asenzele umusa egameni lika Jesu Fundisi wami Mangethe. Bishop elikhulu Kunjani lapho? Mfundisi ngabuzwile kuhamba kahle. Kuhamba kahle. Siyayixolela nale ndoda esithukayo la kuma comment. Ithini le ndoda? Ithi ibeka ngemba ukuthi singazokaka la. Kodwa ayixolisile. Ontanda abapheli kanti la. No. Siyabonga.
Hayi siyabonga Mangethe. Hayi Amen umathi mphathi. sewula madoda akuziwe egoli. Kuzotholakala amabhodlela abandayo into ebhodlisayo. Nje Nge into ngeke othi uhlu mawuyisha nge uvusambulu. nge ngeke uhlukanise abefundisi ne-cold drink ebandayo noma esethe uyayiyeka hhayi umbone esethi awungithelele Ngeke. kancane. Maqeda hayi Hhayi no bazalwane. ngizothi ukuthi ngamazi. Athi hhayi ayifake ama-ice sizoyidambisa ngama-ice. No bazalwane siyabonga. Siyabonga Mangethe uthinta isihloko esingenye indlela. Yebo mphathi. Eqinisweni Mangethe abanye uyisho nje sekulate. Ya kunjalo. Abasangasizakala yilaba abangakangeni. Abanye already bakulowo ngxaki, abanye imizi iphelile ngenxa yaleyo ngxaki leyo Mangethe. And abanye vele baphake njengoba usho ukuthi nje 80% iqiniso leli limsulwa. And into elimaza wena Mangethe ukuthi ma sikhomitha ngihlezi mina-ke ngitshela abantu uma beshada noma bezoshada ukuthi mfowethu uthando lodwa alumisi umshado. It's true. Ungathathwa ilukuluku lokuthi nawe usushadile. Ziningi izinto ekumele nihlale phansi nibonisane mawukuthi kufika leso sigaba sekukhona umuntu omunye unabantwana kanjani. Into ezibalekile lezo njengoba usho ukuthi ingane ibhodle ethi wabhodla uzikalala isho kaMangethe. Izo zonke lezo zinto Mangethe engikholwa ukuthi ngithi mina kunezinto-ke mhlawumbe kwesinye isikhathi ekubanzima ukuzisho on a public platform, kodwa iqiniso Mangethe lisekutheni asiba-encourage abangakabatholi abantwana ukuthi bangayibandakanyi kucansi before bashade uku-avoida lowo bungozi. Ngoba ekugcineni into leyo kucosta for life, ngoba ivumelwane Mangethe noma kuthiwa zikhona ngenze sibonela abanye bake babe nezivumelwane right zisuka athi omunye hayi izingane zizosala nogogo njengoba mhlambe ngokwesintu ujwayele ukuba kanjalo, kodwa ngezingqinambi zempilo uthola ukuthi ugogo uyahamba emhlabeni, ingane sekumele isuke ize uma wayo, uyabona. And mayifika lapho ifika mhlambe ibona okunye, ifika mhlambe uyabona nje kufana noma nithathane nezingane. Number 1 into ezoqale ibe i-challenge ukuthi lezi izingane zenu ukuthi zizwane. Number 1 i-challenge ekumele niyazi le ukuthi nitazobhekana nayo, ngoba uma umunye eza nezingane nomunye eza nezingane usazokube ne-challenge. Ingane Mangethe ayikho into enesikhwele njengengane kumzalo wayo. And esikhathini esiningi-ke enye into ekibulale kakhulu omama iqiniso babe bangabi nalo. Ingane mina Mangethe ngihlezi ngisho ngithi ingane whether ingane mayishawa nje kumele ishawe zonke izingane. Ayikho ingane ezothiwa isitobho sizoncipha le ngoba nakho mina angiyizali, uyabona. Uyabona nje mina nginabo abantu umntwana osibalo wami omunye okasisi wami, lo sibalo wami ila sibone ngihlala naye. Mangethe izinto lezi kumele umuntu kumele akwazi indlela oyiyo, and umuntu Mangethe umebheda kumele kwazi ukuthi ikhala isicathulo sikabani. Ngoba enye into elimaza amadoda ukuvuma into Mangethe after isikhathi ngeke ukwazi ukuyimela. Uyabona nje lo isho yokuthi uma umuntu engasezwa kumele kuthathwe isinqumo, and akumelanga ngithathe isinqumo engizosithatha enganeni kwanakho akusiyami, kodwa mase kweyami isinqumo sizoshintsha. Abantu-ke Mangethe bake bame engamila ekutheni iqiniso alibibikho, ngoba ekugcineni kunabantu Mangethe abaze baphuma emshadweni babanga indaba zezingane impela. And kunezinto ezibuhlungu esike siyibone ngisho la sisebenza khona, uthola ukuthi umuntu ey'nganeni zakhe ngisho kulezinto lezi zamafa ufaka iy'ngane zakhe ukudlula umngakho. Uyabona shuthi ukuthi kahle kahle lo mfazi uzele la
ukuzofudumeza ibhodo angekalidli. Kunjani? Ngoba phela uma manje unengane ngaphandle kodwa ey'ntweni ey'ningi ekwiwili usubhala ukuthi ngoba phela lona ngiyazi niyombandlulula. Izinto mangethe kumele nihlale phansi before ningena nijule nicabanga ukuthi ngelinye ilanga lengane ayikho into ebuhlungu ukuthi mangethe ngihleze ngibona nje la imisindo eminingi umuntu akhulisa ingane engaseyakhe mhla ishonile sekuthiwa akusamelanga izophumela la kulo baba ngoba lo baba lona akayizali kodwa lo baba wayithola lengane incane wayikhulisa nonina kodwa mhla ishonile noma mhla ilotsholwa sekuthiwa ayikwazi ukulotsholwa la ekhaya. Yabona lento isho mangethe uma ngase ngikutshele mangethe maningi mfowethu amadoda namhlanje ahleli ngesinqe esisodwa. Maningi futhi nomama bahleli futhi ngesinqe esisodwa. And into ebuhlungu ke mangethe kuyona yonke le nyakanyaka engeke ngiyibone wayithinta. Uyabona ingane le esuke ingathandwa noma mhlawumbe umama engayimukeli. uNkulunkulu uyakwazi ukuphendula amatafula mangethe. Lo be rejectiwe uye ngelinye ilanga ophakamayo. And ingakho ngithi futhi ngithi mina mhlambe kungconywana ukuthola mhlambe nihlangana izingane ezisasencane. That's why ngithi angikaze bene experience ukukhulisa ingane ezalwa ngingaba nenhlanhla wami akazanga namntwana. Uyabona mhlawumbe kungconywana mezofika emncane akhule ngomthetho wala ekhaya rather than ukuthi afike lapho esemdala. Uyabona nje ngisho mangethe emakithi lazalwa khona sibe ne challenge uthola ukuthi ingane iphenduka futhi number 2 intandane kodwa uma wayo nobaba wayo bayaphila. Ubaba ushadile unonkosikazi, umama uganile unonkosikazi. Manje lengane mayisixakile siyisa kuphi? Boyi2 abayifuni. Which means manje le yabona mama uzobheka ingane lezi ezidla ama drugs nani izinto lezo ezifike zibe inkinga. Number 2 abanye bavumelana ukuthi uzohlala nezingane njani. Ingane masimxaka useyayamazi futhi lo baba kade ifuna incane egoloza naye. Usethi hayi phela nami sengikhulisile lengane seyidinga wena. Ingidinga kanjani mayisicaka? Uma futhi omunye sethi hayi nami ngiyabona mangethe ngiyeke thina la sisebenza khona stila ngama domestic violence. Ngake ngeza ubuhlungu ngabi ingane ixake ugogo. Mayixaka ugogo ingane siyayithatha ke kuthiwa ihanjiswe iswe kubaba. Masifika lapho umnumzane uhlalene nomkakhe nezingane zakhe lezi ayithole kulonkosikazi. Uthi lo mfo ingane ngathi mhla ngiyidinga incane. Nanqaba mina. Nathi nina manje senixakile isidla ama drugs. Cha nami ngeke ngikwazi ukuhlala nayo. Ngeke ngizohlukana nomkami ngenxa lengane. Uyabona? And enganeni senza njani yalumela ngoba ubaba wayefune nini incane indingane bingenalwazi nalezo zinto. Izinto ke mangethe lezi ekumele ngempela mangase abantu bavumelane kuhlalwe phansi ngoba uyabona nje kutshele esikhathini esiningi ma uyindoda uthola mhlawumbe futhi uyindoda enolaka or indoda street angathi enolaka street. Ungathi ukuthi uma weyingane nalezi zingane ungayizali sebeqamba igama ukukhulunywe ngawe ungezwa la ubheke TV. Now khanda cool. Now khanda cool. Yokuthi njalo. Uzwe kuthiwa iphinde idane. Kuthiwa hey angayisi. Uthi hayi bo indidane kudala yashona umculo kaMaskandi loyo. Uthi hayi khona indidane. Ngoba izo zonke and uzobona futhi wena mangethe ukuthi omunye ukazama ukuthi uyayivikela ingane yakhe kanti futhi usiyayimosha. Uthi noma unqaba ukuthi kule trip ngekuyi ayikho into emhlophe ukuthi ufike uthi ingane ngeke kwi trip bese umuzwe esethi omunye hayi ubaba wakhe umnikile imali ubhadalele ubaba wakhe. Uyabona ezinye izinto lo baba lo uyakwazi. That's why ngithi izinto lezo ekumele kuhlalwe phansi mangethe kuvunyelwane ngazo and ungayibheki only for la. Ngenza isibonelo
Uma manje mangethe uthole unkosikazi ngenze example nabantwana wakhe ekhaya, kumele ukuqonde ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokukhumbula uyohamba emhlabeni, akekho umuntu ophile forever. Kumele ke uyibheke i-treatment ukuthi kahle kahle la ekhaya mhla ngihambile kuyoba njani uma lo sebemvukela umbuso, yabona? And yizo zonke mangethi izinto lezo wonke umuntu akumele ingakho mawunga-check-a, yabona nje ngihlezi ngisho ngithi mina yabona nje uma uney'ngane unesikhathi la khona kumele ubone ukuthi zama noma ube ngisho nanama-property amabili. Yazi ngihlezi ngithi mina ngisho amafa bofunda ukuthi makukhona umuntu ongazalwa ilesi sisu noma ngesizulu esiqinile ilo baba, ngelinye ilanga kuyokwenzeka kuvuke umbuso, and mhla kuvuka umbuso lona uyobe ekuphi, uyabona? Zonke lezo zinto, and abantu abaningi mangethe bengahlala nje abanye benga-pretenda bathi konke kuhamba kahle. Eqinisweni uyazi umuntu ukuthi ngisho bakhona abantu ababe o-step father ngendlela e-right, angifuna uqamba amanga. Bakhona futhi abantu ababe ama-step mother ngendlela futhi e-right. Kodwa iqiniso lisekutheni, ngihlezi ngitshela abantu mina, iqiniso lisekutheni ukuthi kwezinye izinto umuntu mangethe usizwa uKristu, uyabona kuyona yonke into umuntu mangethe without uKristu, futhi kuba worse mawuthola ukuthi ekhaya uthathe ubaba ongasindisiwe, ngoba kuyoba buhlungu mhla ingane yakhe ihambe emhlabeni kufika abantu bakubo bathi lengane ngeke ingcwatshelwe la ekhaya. Uyofika ekhaya, uyofika ingane ingashadela la ekhaya, kumele iyoshadela kubo, kodwa mhla ngiyondla ngiyikhulisa bebengekho labo bantu. Izinto lezo ekumele uhlalwe phansi, ngoba ukhumbula ukuthi nabanye obaba bayabaleka mhla ingane seyiqala iphumelela uyombona esebuye esezoyiclaim. Uyabona nje mangethe nawo leyo isho yothi hayi akashintshe isibongo, ngifuna ukutshela nale ayisebenzi mangethe. Mhla ingane yakhula yazi ukuthi angisiwa kaziwani, iyoqala ithi into zami zivaleke so ngoba ngibiza isibongo esirong. And still that's why ngisho ngithi yingakho nje, yabona mina ngihlezi ngisho ngithi mina izalukwazi zakudala zazi kubone kubalekile ukuthi umuntu mekade nomntwana, umntwana enze njani, asale kuphi, asale ekhaya. Kwangasiki ukuthi yini kwakuyizalukwazi zahlala zajula, ngoba uyabona nje fana nomuntu ozothola ukuthi useyogana noma useyogana umntwana usekhulile. Mangethe kumele sikubeke ngokucacile ukuthi wonke umzali nakhona uyi-responsibility yakho ukuthi ingane yakho uyivikele, number 1, nakule ndoda eweyishada, ngoba amadoda angcolile mangethe ngesikubeke eceleni, ikhona ezothi uma isibheka ingane yakhe isibona unkosikazi. And uyabona, that's why ngithi kuze kube ngconywana makuthiwa ufice vele kusasekuncane baba naleyo bond. Mari nje ngenza isibonelo, uma manje ngizothola umuntu onengane esese-high school enza standard 8, vele lengane now and then izongikhompera futhi nobani noyise. And ngifuna ukutshela ukuthi kwesinye isikhathi abantu bakwazi mangethe kunabantu namhlanje abasemajele baplanelwa ngisho ama-rape, beplanelwa yingane abayikhulisile beyithatha njengezabo. And zikhona futhi ingane mangethe ngizokutshela iqiniso ezineqiniso ongathi uma uyikhulise kahle ungayizali, mhla ishadi iyotshela ngisho ubaba wayithi wena baba ubaba nje ngegazi, indoda mina engiyaziyo ileya engikhulisile. Zikhona bese kuba nazi ingane futhi ezamamenemene ngelinye ilanga. Ingakho ngisho ngithi without ukusizwa uNkulunkulu mangethe ngeke mangethe ukwazi ukuyinqoba, ngoba ngifuna ukutshela ukuthi most even iningi into engayitshela wonke umuntu la ohleli nomuntu onomntwana, umntwana mamukele, muthande, unga-expect okuningi kakhulu. And kumele wazi ukuthi ngelinye ilanga mhla uxabana noyise walezi ingane kunokuphambana imbono, le ingane ziyokujikela zime noyise.
Injalo. Izinto lezi kumele wena self umama noma ubaba noma kuthiwa ushade uyindoda ushade umuntu onomuntu wazi ukuthi ngelinye ilanga mhla kusuka ingxabano lezi ingane ziyogengara zibe against wena ngoba ngalelo sikhathi bese kuthiwa blood is thicker than water. Kubalulekile ukuthi ngisho mhlambe emakhono lana obesezongena kulondle and uma abantu sebebonani bavele bathi uzwa abantu bathi yini co-parenting. Abantu basanda kabi isilungu mase benza amanyala. Umuntu ethi hayi no akunabudlelwane, it's just only the co-parenting. Akekho umuntu ongavuma ukuthi unaye la, kodwa you've got i-conversation ephezulu no baba wengane ngoba ngizobezwa beqamba amanga nje bethi la kwakume khona amanzi sekwakhiwa imall, siyasibona amanzi engena ngisho emamoli kule imvula zanamhlanje. Izinto lezo ekumele uyi-under. Number 2, that's why ilento mangethi ifuna ungayithatheli very light. Ukhumbule ngelinye ilanga kuzokwenzeka lengane ishonelwe uyise or kwenzekeni, and when uyikhulisile number 1 izobe iphatheke kabi emotional noma engayikhulisanga kodwa ubani uyise. That's why ngithi the only thing esisiza la yabona mawungayithatha ngobuntu nangani izokucaka lena mangethe ifuna ukusizwe uKristu ngoba ngisho ingane igula isesibhedlela beke sikubeke lokho kucaca. Ingane mayisesibhedlela mangethe ngisho ingane yakazikala ihlala kwakho. Nami njengoyise izala kumele ngitshele ukuthi umntanami use-ICU. And kumele ngazi ngi-understand ukuthi ngizothi ulapha ngikufice namakholo wakho kumele ngifike kuzomela obvious kumele ukwenza introduction. And then without you, I'm telling you mangethe izinto yabona mangethe iqiniso kumele sikhulume njengoba linjalo. Yabona mina nhlejana yabona iqiniso mangethe yinto eliyobhilda ngoba mhla ingane ise-ICU igula obvious ngiyayithola iphone call noma ngathiwa ngiyithole ngubani, hayi bosi bani akekho right, ngiyafika nawe uphuma enkonzweni namakholo wakho nilapha nami ngiyafika. Yabona izinto lezo mangethe uma ke ungamamukelanga uJesu njengenkosi nomsindisi uyothi noma ubuya kade uye ngendlela eright usubuya usu-actela unkosikazi and kanti naye akakuplananga ukuthi sizohlangana lapha, kube i-coincident nami ngakuthola lapha sahlangana phezulu. Yabona and kunezinto ke ejwayele ukushiwa abantu uzwe omunye ethi uyazwa omunye esethi mari kodwa sibani ngenze example. Yabona mhlawumbe angithi umuntu umade benengane kube nokwazana nomndeni wakhe abomntwana o-anti bomntwana before bahlukana. Umuzi omunye esethi akuthi ubhuti la walahlekelwa umfazi la. Uyangunderstand ngalowo sikhathi lo muntu izinto I'm telling you izinto lezo mangethe. And enye into ngizokwenza nje practical example. Nansi ingane yakazikalayo uma wayo ugane lapho kazwana iyasukuma ingane esontweni kusho wena njengomfundisi abanama prayer request uzikala lusesibhedlela ithi bengisacela abazalwane sikhulekise ubabami makaphilanga. I'm telling you ngoba mangethe izinto yabona mangethe abantu yabona bonke abantu abafuna bonke abantu abafuna uyicommit. We are not discouraging anything, but those are the facts ukuthi if uke mangethe ungamukelanga uJesu endleleni kuyokunikeza inkinga. Yabona and yingakho ngithi mina wonke umuntu la yabona wonke umuntu ohleli nendoda la ingane ingondliwa ngifuna ukutshela ukuthi nawe unesono njengale ndoda yakho. Njengoba kuze uDisemba whether lengane wayithola ikhona or ifike usukhona and then you've decided ukuqhubeka uhlala emshadweni, leyo ngane ayilethanga. Leyo ngane kumele idle njengazo zonke izingane. Leyo ngane ngoba kuze uDisemba kumele igqoke and
Mawungakhulula inhliziyo, ngifuna ukukutshela ukuthi mawungakhulula inhliziyo uyoblokha uvini iy'busiso zengane yakho, ngoba nale ngane ngoba ungayifuni, kodwa le ngane yishare ubaba. Ngelinye ilanga le ngane iyothi ishada bese icela ubhuti wayo lo ozalwa uwe ukuthi bhuti bengicela uzoba u-best man, uzoluza iy'busiso zakwakho. Izinto lezo ekumele wonke umuntu la engqondweni yakhe ayifake and zingene. And enye into ekumele abantu bayifunde, enye into abantu ekumele bayifunde enye into abantu ekumele bayifunde ukuthi Mangethe, zonke izinto la emhlabeni Mangethe, learn ukuthi number 1 uxole, and ukhumbule ukuthi lo muntu umtholile enomntwana, bonga ukuthi at least ekugcineni ugcina ulitholile uthando, wayithola injabulo. Beka injabulo yakho kuqala. And number 2, always make sure ukuthi ezinye izinto uma uthatha umuntu onomuntu kunezinto ekumele uvale iso. Ngawungazi ukuthi uyabona ngazi ukuthi ngathi sekuthandwa leya ngane kakhulu, kunezinto ekumele wazi ukuthi ngelinye ilanga uyovala ihle lodwa uqhubeke nendlela. Other than that uyabona Mangethe, and sikusho lokhu sinosisi sinodadewethu esizalwa nabo abanezingane basemshadweni, sikusho lokho ngoba siyakubona nakubona. And we are always encouraging ukuthi ngisho ingane ekuthiwa nivumelana ukuthi isala kugogo, leyo ngane iyadinga ukuthi imazi uma wayo, leyo ngane iyadinga ukuthi ithandwe njengalezi izingane ohlala nazo. Emfundisi naku la umuntu sehlasela ezulu kabi kabi ziyakhala manje. Hayi ngezwa Kubi kabi. Hayi mfundisi ngaxolisa ukuvala nakubazalwane, hayi lishaya amawala manje. I hope liyazwakala ngalapho. Hayi inetwork isase right. No ngiyakuzwa mfundisi. Bazalwane nje ilokho, and futhi we are not saying, ngifuna unitshela bazalwane, ingakho kubalulekile ukuthi before abantu bangene emshadweni tholana amadoda asenokhakhayo oluqinile, aniphi counseling, aniyale ningayi futhi enye into le Mangethe la kumele sikusho, lezi zinto ayifuni amadoda awosoft nabo mama bawosoft, kumele ubophe uyibambe iqine. Uyabona nje that kind of life ayifuni indoda ewusoft evruvaya esahlulwa osisi bayo, ngeke ikwazi ukucontrola uma beyingane, ngoba uyo end up uthola ukuthi endlini uspenda 5,000 for ukudla kwabonke abantu, mara ingane eyiwane ngaphandle ikhishwa 6,000. Mawuzothola indoda very very weak. Kubalulekile nokuthi uma kuleso simo iba umama ostrong win prayer, hamba inkonzo ngoba inetwork right, faka ama-earphone. Angizwa lutho mina phela ukuyaba. No siyabona. Ngicela sivaleni ngenxa isimo sezulu, angisezwa lutho. Uyabona ngisho ukuthi kumele sikhulise istudio. Asibiye no part 2. Ngalo siyabonga kakhulu. Mleleni kahle uNkulunkulu omsambusise angcine anilonde. Ibha ngenza ukuthi ngiyanthanda ngothando lukalapha. Siyabuya ngoLwesine ngetopic efanayo. Bafowethu mlaleni kahle.